podcast, radio and stuff. Okay, it's a beautiful day. Welcome to Podcast Radio and Stuff. Igama lami nguNtokozo Chapha. We're about to give you another beautiful episode today, and it is just going to be a good episode where we have a guest who's going to be sharing ijeni yakhe namhlanje nathi. Uzoyizwela story sakhe, but he's just going to be sharing ijeni yakhe. But I'm not alone. As usual, ukhona uNtobeko Khuluse today for his reasons, because he always has the reasons which are understandable to me. He's not on camera. What are those reasons are to boom back. I'm saving the public. Hello everyone. Yes, and also I'm very excited about today's episode. Yes. I believe that everyone that will be watching it will learn something. Yes. As we are chatting to our guest. So I'm very excited. Let's get it going, my guy. Okay, so first of all, please, before you continue watching, please ungakhohlwa subscribe to this podcast. Ungakhohlwa futhi ukusharisha this particular episode. Don't forget to comment kuyo yonke into esikhuluma ngayo. Ask questions where you feel ukuthi there are questions. We always welcome our comments, and we always welcome a constructive criticism that we get from you as our viewers. So today our guest is Mr. Kabelo Mtaung. He's here with us in studio. He prefers me to call him Mr. Kabelo Mtaung, but I know him very well. Yes. He's a pastor, Kabelo yes, Mtaung. So we have to respect the office, because that is an office that God has placed him in. Greetings, man of God, and welcome. Ngiyabingelela kakhulu kuwe Mr. Chapha, ngiyabingelela Mr. Khuluse na yonke team. Ngiyabingelela ngelihle igama lika Kristu Jesu. Amen. Amen. It's good to have you. Absolutely. Ngijabule kakhulu nami ukuthi nibe nami. Yeah. Ngiyathoba kakhulu bafethu. So Ngithubisa ukuthi okokuqala nje uma ngibuka iplatform indlela ehleleke ngakhona enkulu ngakhona it's radio and stuff, we understand. Uma ngiyibuka ngithola ukuthi yes man, it's amazing because it's for abantu who from zero to hero, who from nothing to something. yeah. But it's amazing ukuthi niriske kangaka nishone phansi endaweni ephansi low, niyo pick up umuntu ofana nami nimmeme ukuthi azoba la. And then of which mina I'm from zero to zero, from nothing to nothing. You are very relevant, Kabelo. Let me tell you why. Okay. You are relevant because you are a radio person. Currently, you are with Itebo FM. Oh yes. And then you have also contributed to many radio stations as a contributor. Yes, sir. And then thirdly, you are a person who does community development wenza umsebenzi womphakathi. So njengoba wenza umsebenzi womphakathi, njengoba su-podcast radio and stuff, imisebenzi leyo esidinga ukuthi siyikhave. So you are very relevant. But for the sake of the listener, ongenzeka ukuthi akakwazi, just a quick one as an intro. Who is Kabelo Mtaung? Now, I'm talking about Kabelo Mtaung professionally. Ngokomsebenzi oke wayenza noyenzayo. Njengoba ushilo nguKabelo Francis Leo Mtaung. So it's amazing ukuthi ngubizo kapho prophet, and may his soul rest in peace. Then okay, fine. I'm from Matatiele. Yeah. Kanjalo. Ngithanda ukuthi ngiveze kakhulu kwipart ye radio kakhulu ngoba abantu abaningi noma ingcosana mhlambe abantu bangazi kakhulu kwi radio. Oh yes. Yes. Bangazi futhi nguKabelo Mtaung because iyona engiyisebenzisayo. Yes. Right now bangazi nango Mr KB njengoba ngisakaza. Yeah. Okay, fine. Ngisebenze nemsakazo mfethu eminingi ehlukahlukene. Bangazi as a motivational speaker, a preacher of the word of God still, uyabona. Now
ngizothi noma ngiyimenshina lemsakazo ngibe ngihlonipha abasakazi bakhona abanginikeze ithuba that platform yokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume and ngakhe impilo zabantu khona. Like for instance ngizoqala ngithi KNI ngihlanganisa ne Divine Touch neMbokodo FM. Okay. Then ngisebenzile lapho no Mama Ngubani kamadlala umntwana kusadlala nokudlala isibongo uma buyinzama abantu abafana noNonhlanhla Dube Olungi M ngikhuluma ngobhelebani mfethu ngikhuluma ngosizwe Manqele ngikhuluma abantu abafana noDifanzama uDumi B uDumi B Buthelezi ukhulekani Mr Release uMageba indoda ejazi Dr TP may his soul rest in peace. Dr TP Utshepo Mfokahlengwa Olungisani Mfokasimilani. Then I've worked with those people and I respected them so much. And coming back ngiya ku Highway Radio ngisebenzile no Dennis Mfokantombela Nsonzomani ngisebenzile. I give respect to these guys ukhoza Mfokamkhathini ngisebenzile noSimanga umswela usweli uJabulani Sithole Jabulani Dlamini those people nkosikhona Khuzwayo may his soul rest in peace. Then ngisebenzile nabantu gave me opportunity coming to iVibe FM. iVibe FM ila ngikufice khona mfethu ngangivamisa ukuthunywa kakhulu kuwena ngilethe inhlelo zase All Nations ngithunywa umposteli uAndile Majola ila khona ngikwazi khona Ntokozo Mfakajapha ngaze ngakhala ngathi hey kodwa le voice madoda indaba ingayi kule msakazo eminye iye khona ngizophela Metro FM man mangizwe voice yakho kawukathi no this is Metro FM man this is a big voice wonderful voice 2000 where are you Radio 2000 Power FM you know I said where are these guys they need to take this voice we've got a powerful and beautiful voice thank you now ila ngubone khona kwiVibe FM la ngisebenze khona abantu abafana no Wiseman Mpunzana umxolisi striker Mfokashange asebenza nomama uHappy umntakanzimande we understand ngazosebenza no Godfrey Develwane may his soul rest in peace ngaya kwiZilomzansi mfethu kwiZilomzansi ngisebenzile no Mr Icebreaker the one in all umsajero umfuka kaMbonambi ngasebenza noMaxoli ngasebenza nalomfana lobilobi umthwesi umfuka umthwesi then ngisebenzile nabantu abafana noSifiso Sbisi and it's amazing ngoba uSifiso Sbisi mangisebenza naye ngisebenza ngilandwa Dr Dick Ngcobo we-wellness then engizwe kwi-Highway Radio ngimotivate kwishow kaNkosi khona Khuzwayo wangilanda khona wathi no man I hate this guy ngifuna ukusebenza naye la abe motivational speaker yethu ngithi yabona uzubona ukuthi into yami yonke ibinempi iblockwa ngayo yonke indlela kanti uzobe sanadlula emhlabeni we understand I remember Dr Dick Ngcobo yes what happened that's it now abantu abafana no Morris Ndlela ngisebenze nabo ngisebenze noMbongeni uSomnyama Mfoka Khumalo ngisebenze no Mafresh uThokozani ngaleso sikhathi wayengakabizwa ngoma Fresh wayebizwa ngoqhumshedeshede imfolo kwencane edle ngogwaza amaqatha amakhulu uThokozani lo Mfoka Mpungeza those are the people that I've worked with them kwiZilomzansi uStressless Mfoka Mhlongo I've worked with those guys we understand then going straight kwintokozo ubizo wakho Ntokozo FM kunomfana lapha noDr Thabani TG ngisebenzile nalomfana absolutely then you going umgcino lo uvule ipage leli ezemsakazo umgcino umfakashezi may his soul rest in peace I've worked with those guys Phumlani Nkwanyana kwiVuma FM thank you so much guys iGagas FM ulo kwi-morning devotion uSiya Mhlongo yila aqala ukungifaka khona in as much as wayena motivational speakers akhe but efuna ukumpintshisa because ezwa into uNkulunkulu angiphathise yona wangithatha noma esokhosini wathi no Kabelo ngicela ukuzokwenza motivational guest speaker yami ngahlala naye ihora lonke kwindumiso we understand I respect those guys UYFM uMapita Wiseman Mapita thank you so much uPhilani Dube iKhwezi FM ngokwami leli siyakho ngiziphela ngicela ukusho lencane kuphela bese ngiyayifaka kwiKhwezi FM because ngihlale khona 10 years and ngendlela esimangaliso laphana ngisebenze umfoka kaNtokozo ngisebenza noSaziso uMr Fani uDlamini ngasebenza no TP uThandazani Mfoka Msomi please mfethu ngasebenza no Makathangthini uSimthande
umfoka Myeza noNonkululeko uMabhala ngoBhonsi umfoka Duma. Now umzi angeke ngimkhohlwe because ngaya kulwa umsakazo efunde ngami ephepheni wathi ngicela Quiz FM ninikeze le ndoda le platform nomangaliso uKazuma Mapule Mchunu Kwinanda FM. I thank you so much. Now I've been with you Kabelo. and others. I think unikezwe abantu Alex platform. FM, absolutely. Unikezwe abantu platform ku community radio, and i-community radio njengoba ye-radius ikwazi ukureacha only abantu abathile uzolinganisa. If unikezwe i-platform i-Vibe FM, yes sir, uthola ukuthi umsakazo wakuleyo radio station waziwa kakhulu kwamashu, right? Yeah, Because of ama-airwaves nama-boundaries akhona. Yes sir. But wena indlela osabalale ngayo ngazi ukuthi ayikho radio station ongayithindanga. Where I want to go to ngalesi statement sami, how did you become a motivational speaker? To be honest, uma ukhuluma ngabazalwane abasindisiwe, isikhathi esiningi lento yokukhuthazwa sikhule nayo ever since we got saved, because umuntu usindiswe emakhaya, in as much as evangeli lakhona laliqinile strong, kodwa lalinayo lento yokukhuthaza. Ingakho uma uzothola isikhathi esiningi emabandleni amaningi ensindiso kuthiwa noma kushunyayelwa kodwa umuntu bangakhohlwa ukumkhuthaza. Angithi you understand. Bese kuya ngokuthi ke uNkulunkulu ngaleso sikhathi uvulela bani ithuba lokuthi athole mhlawumbe iplatform yomsakazo. Angithi yabo njengoba abanye baye bakwazi ukuthola ama platform amakhulu imisakazo nemikhulu, nami ngathola iplatform kunisakazo lesikhuluma ngayo yomphakathi. We understand. So absolutely motivation we thole after umukela insindiso. Absolutely. Yokuthi motivate. Yes sir. Then wawusulibela ungqongqoza ke kulama radio And stations. ngiyambonga uNkulunkulu because angimotivateanga ngabantu ngenzwa kuthiwa ngimotivate ngempilo yami, because impilo yami motivation yona itself. Okay. Ngenxa yingqinamba uma abantu bebelalela kahle okwenzeke empilweni yami. We understand. Now that's it. Uma ukhuluma ngeTheku FM le ngizoba sengisakaza kuyona. Ngisakaza kuyona nje but ngiqale ngamotivator. Ngicelwa umfoka Makhamba, umhlonishwa umuntu omkhulu uSimphiwe Makhaba. I want to salute that man kakhulu Ncebe Nkosi. Ngiyamhlonipha khona igalelo alenzile empilweni yami, especially njengoba ngisazoshona istory sami, amagalelo abenawo up until ezefika kule level ukuthi anginikeze islot so kuyosakaza khona. Do you know ukuthi manje ngiyosakaza khona ngigibela ka6 uma ngiya khona? Ngibela ka6. Wow. Akanoma ezinto ba based kuphi kanti? Basemophela. Bebekade bese Mophela is Hammersdale. Yeah, Hammersdale. Ukhumbule ukuthi kade bese lokhuzaneni kaMcoyi. Ba move kaMcoyi ke sebe semophela. Okay. Yeah, now ngibela 6 times. But ulwa ngayo yonke indlela ampintsha ukuthi ngikwazi ukufika kwishow. And I thank you so much, man of God, because iyangihila somewhere somehow that part yokuthi ngiyasakaza, and I enjoy myself uma ngisempapompopo and doing that. Okay. Now asike singene ke manje Noma ngiqedele le part kancane. Okay. Le pattern ngoba ngifuna ukuyiconclude nje ngiyiqede le radio. Ngikwazi ukungena kulokho kusho mhlawumbe kunombuzo ngase ungodluze kulento yama radio. Now mhlawumbe abanye abantu la bengazi khona bangazi ngithandana no Beyonce, angazi noma bathi isokhala kahle Beyonce na yedwa oyewoza nabangani bami osebenza bangani bakho osebenza noTshatha uthandana naye. Yeah, ngithandana naye mhlambe angiyiphinde ngithandana naye Kanjani? Hey futhi matata. Yeah. Now uyazi mfethu sithandana no Beyonce kodwa la besithandana naye khona besithandana komunye umdlalo obudume kakhulu abantu bewuthanda ngelesimangaliso owabizwa ngekusakusa. Lapho mina ngangidlala indawo kaPastor Manana, Thulani Manana. uPastor Manana ube umuntu othandwa kakhulu abantu besifazane kodwa ebashaya ngecurrent engabathandi. Uyabo ethanda abantu bolunye uhlobo. Ake ngiyibeke icace ethanda wayeyigay kodwa ecashile. Ucashile. Now up until ethola bani
uSelby kodwa wayedlala ipart kaKhokho. Oh, so kwakuyise story. Kwakuse story yes emidlalweni womoya kusakusa. So uke wadlala na kwistories. Ngike ngadlala kakhulu kwisto yes sir. And futhi it's amazing because ama role bengiwathola kakhulu bekuama role okufundisa. Yes. Now ke uKhokho lo uSelby sithandana naye ewuKhokho. Kanti yena uactor the real life yakhe yangempela. We understand ngoba siyazi ukuthi life yakhe njani. Okay. Yazi it's amazing indlela engakidlala ngakhona la part abantu babethi sithandana ngempela no Selby. If ngimqabula uze ukuthi ye uyayi phela labo baqabulana okwangempela. Naye futhi wayesenda ukuthatheka. So was this So kade ngagcina ukulandela imidlalo yomoya. So was this a big role eyidumile kubantu abalandela umdlalo? Absolutely kakhulu. Yes. Yikulaba still abadumile in as much as kwakukhona abadume kakhulu ukudlula thina abafana no Auntie Lungi no Ngqongqo uyabo but yayidumile and because nganginebandla lo Auntie Lungi bebangisana ngami befuna ngenza lamakhekhe and stuff like that. Now ngibe yi voice over lapho ngifuna ukuyiveza le part ukuthi ngibe ukhozi mhlambi lalike lithola ama adverts lisayine contract ngibizwe ngizoqopha iadvert ngiyenze ngeSotho because I'm a Sotho. Okay. Ngimuntu ungahlalele ngona lebisela khomo ngona lebisela return so kene hlofeni ngona phethula likaramulala. Then lawuma lokhuzana ngangiwaqopha ama adverts ngiwaqophe ngeSotho ahambe ayodlala ko wonke ama show eliseli FM. Okay. Ivoice yami iphindi ivezwe kwi SABC2 kodwa ke isi-actor abanye. Angeke you understand. Now ke yenye role ebekade ngidlala nama opportunities ebengiwathola and I still wish because inkinga ngahlangabezana nazo ziyeza holela ukuthi ngigcine ngingasakwazi kahle ukuzenza lezi zinto. I wish oDoli Khatebe please bangibuyisele still ngiqhubeke ngiyenze leyo midlalo ngiphinde ngwenze la uma voice over nama adverts ngayo yonke indlela. I would love to get that opportunity. Okay. Then ekulandeleni kwami uhambo lakho ne TV njalo. Ngidlalile phela ngingathi shi ungibonile nawe ngithi Kuzalo mina ngibone Kuzalo baba ngithe Shazi ku TV yakho kulapha Kuzalo bengidlala indawo ka Big Date. Yes. Uyangibona ukuthi ngingene kwingqungquma yemoto lapha ne strong kakhulu. Ngibhizi ngikhipha imali ngiyathenga einganeni kusho ukuthi amantombazana adayisa ngomzimba endleleni umfundisi bemdlalisa ephathini nzima kanje. Ngakho ngiyathenga kodwa still uyabona ukuthi umuntu engangimfuna kakhulu ngangifuna uKhokho labo uKhokho bangilandele ngoba nakuZalo ngangifuna abantu uKhokho we understand kuyena lo bengifuna ukuthenga kakhulu kuyena futhi ngizomhambisa nakwenye indawo eyokidneshwa after that. Now I played that role kanti abanye bangibonile ke ngivela kwi Mother of All. iMother of All bengummeli walo mama lo obusy ngiyazi ukuthi njengamanje abantu abaningi abaphuthelwa ngo-6 balalela babukela amalanga wafana akazoma sengena ibuka khona umama laphana obusy opequlula yonke indawo ufuna leli ticket lelotho inamba eyiwinile kanti umnikazi walo umngane wakhe uzobe sanashone kusaleka manje uBhithi uyapequlula namanje nasethuneni uBhizi uyahamba bengummeli kwiMother of All wale umama ngikhohle igama lakhe bese kuba ummeli futhi kwiDurban Gen. Durban Gen bengummeli kaCalvin sicindezela uThabo angazi ubebizwa ngobani laphana kuThabo kulento le kuDurban Gen. kuDurban kuyizo uStava hayi not uStava uJavas. Yes, okay. But la kulokhuzana wayebizwa ngoThabo. Okay. Now ngangummeli kaCalvin ngifuna kuboshwe uThabo. Yes. uCalvin osedlala indawo kaPrince laphana kubani Kuzalo. Izintwana ngithe Shazi nje so engifisa ukuthi uNkulunkulu angivulele more platforms on that ngisiqhubeke ngisebenze. You are a man of who's very talented, I must be honest with you. Amabandla ngwasevile ba. Yeah. Abefundisi asizongena kuloko but bengisasho ukuthi you are a man who's very talented, you know, manglalela from TV to radio to motivation and so on. Now, I know ukuthi professionally, uke waba na umsebenzi ke manje ka 8 to 4 noma 8 to 5 if I may put it that way. La ubunomqashi obhekene naye. Ngifuna kuba wena show ukuthi kambe ubusebenza kuphi.
bengisebenza emolweni clinic. Emolweni clinic shothi u-Department of Health. Yes. Now ngoba sila eThekwini for i-context. Yeah. eThekwini sinamakliniki ahlukene ngokwegaba, sinamakliniki ekungamakliniki kamasipala, sibe namakliniki engamakliniki kahulumeni. Yes, sir. So imolweni clinic Ifola ngaphansi kahulumeni. Okay, shothi ibelonga kwi-province, Yeah. reporta ku-Department of Health. Absolutely. At a provincial level. Reporter ku CHC uDabeka Clinic. Okay, community ingane, health absolutely. center. Yeah, yes. Okay. Yeah, yoni PHC, primary health 11 sebenza. Okay, laphana emolweni clinic. Yes, sir. Ubusebenza wenza umsebenzi emolweni Ayi clinic. mfethu lento ngiyithatha njengobizo because ayisuke ebantwini namhlanje. Ngaphuza ukuthola umsebenzi wokuqala nje, ngaphuza kakhulu mfethu. Anginayo inhlanhla yokuthola izinto kalula umthetho wami. Now ngisebenze as HIV counselor because Khona clinic le emolweni clinic. yes, HIV angibanga nazo counselor. usuku mfethu Okay. because ngenxa yezimo zokukhula ezinzima ngiye ngalunguza e-university but unfortunately ngasheshe futhi ngayeka ngoba ngangikweleta. Okay. Kuneyimali financial problems kafishane. Now ngisebenze emolweni clinic. I think I started in 2005. 2005 up until when? Hey, last year. Up until 2024. Yes. Yeah, ngenzela ngithi podcast izohlala Yeah. internet ukuthi last year kumuntu understand esikhuluma ngani. Uyangizwa nje So, ngiphefumula. 2005 to 2024. Yes. Ubukade usebenza emolweni clinic as HIV counselor. Then I think it was 2017, between 2017 or 2018, la khona ngase ngifundela ukuba u-ENA. 2017. Yes. 2017 or 18 la ngase ngingena kwisigaba sika ENA kwi-nursing. ENA enrolled nursing assistant. Okay, enrolled Yes. nursing assistant. Kusho ukuthi Okay. unesi lo seqaleni. Okay. Eqaleni nje ka nursing. Usemnyango. All right. Yeah. Then ngiresigna nje umsebenzi because emsebenzini ngaresign. Okay, esingafiki ke resignini wayifundela i-ENA wayiqeda. Yeah, ngayifundela i-ENA. Wa complete. Yes, Alright. ngasebenza as ENA. So you then waqashwa as an enrolled nurse. Yes, Kusho ukuthi it's a promotion. sasuswa from because government wayezama ukuphase out ama-counselor. Okay. Then wayesethi no uzosinikeza ithuba lokuthi sifundele i-nursing. Abanye okunye kanjalo. Mina ke ngase ngifakwa ngala ngasuke ngaba seqhulwini kulabo bantu then ngangena ngala. Okay. In as much as angifuni qamba manga i-counseling le ngathi bekubizo indlela ebengitha ngoba namanje ENA le nursing abantu bebeyibuka but bebehlezi bengifunela indaba ye-counseling ngaso sonke isikhathi more than anything. Yeah. All right. So usebenze ukusukela ngamuphi unyaka as an enrolled nurse? Yeah, ingakho ngisho ngithi I think it was between 2017 and 18 la ngaqala ukuthi ngisebenze as ENA. Okay. Yeah, between lapho Now, like everyone else, even myself, Yes, sir. You are not just focusing kwi-msebenzi wakho waka-health kuphela. You are having other small inyana things ozenza abanye kuba ama-side hustles like nami ngiyasebenza la ngisebenza khona but ngibuye ngizenzele into zami eceleni. So whilst you were working for the Department of Health, you had other things that you were busy with. Ilapho ke manje sengifuna singene khona because I know that usuyibalile le part ye radio so angifuni sibuyele kuyona because you were still busy with your radio. Yes, sir. But you were also busy with umsebenzi kaNkulunkulu. Yes, sir. So can you get into that? Yeah, mhlambe emsebenzini kaNkulunkulu ngihlanganyelile ngisevile namabandla amaningi ensindisweni because that is the life engahamba ngayichuza ngayinikela enkosini ngasindiswa then impilo yami yonke ngayithatha serious indaba yokukholwa because ngangike ngaba nezimpana nje empilweni zokugula but up until ke ngidecide ukuyinikela enkosini then
uNkulunkulu angenzela umusa ngaphila uyabona nawo ngamseva faithfully and ngakuyinikela now mhlambe nje kafishane to name just a few of amabandla noma mhlamba befundisi that engikwazile ukuseva nabo ngibe eThekwini kuphela nje Okay. then ngisevile under CFC ngaphansi ka NJ Sithole ngisevile ngaphansi ka umfundisi umpostoli Andile Majola ngisevile under umpostoli uLV Mahlangu okay umpostoli Majola use All Nations umfundisi ulo LV Mahlangu use Kingdom Embassy ngimsevile under uBishop uLucky Mhlakwana engiye ngimthathe njengobhuti wami omdala because sibe together entweni eziningi ehlukahlukene we understand just to name a few Okay. and others ngisevile ngaphansi kwabo that they know me very well yeah then Yes. kuke kwaba nesikhathi I think la khona ngangiseva ku Bishop Mhlakwana Okay. roundabout lapho ko 2005 ngangisanda ukuthola umsebenzi Okay. lo engithi HIV counseling cabanga ukuthi nganginenyanga ezo4 ngiqalile or 5 angisakhumbuli kahle but kwakuse early yeah ila khona kwaqala iphithiphithi zokudestroyeka kwempilo yami financially kusho ukuthi mina mawukhuluma ngomsebenzi ungibuza ukuthi hope ngibe ngisebenza nginjani angikaze ngo-enjoye umsebenzi ukusebenza kwami kufanele nongasebenzi because ngisheshe ngamakwa ngempumelelo ebengithi ngiyayizama yokusebenza after isikhathi eside ngingasebenzi then yila qale khona ukuthi kube nezingqoshongqosho nezinkinga zokulimazwa financially lezi mhlambe ongangivumela ngazi ukuthi noma Yeah. sale Yes. siqhubeka na Siqhubeka. yeah ila khona kwaqhamuka lo muntu wesifazane ungibona phi okokuqala nje la engibona khona angizomsho igama lakhe nendawo ahlala kuyona angizozimenshina lo muntu wesifazane sihlangana naye kwenye inkonzo ngasedazeni okuvele eduze nala ngihlala khona khumbule ngaleso sikhathi siqashe kaMhlongo emjondolo othizeni then lo sisi lo osibizile kule nkonzo usisi nje ozo celebrate ilokhuzana ibirthday kama wakhe okay fine simenyiwe sonke kanti mina vele sebeyangazi njengomuntu oshumayelayo nomuntu o motivated and stuff like that ngacelwa as a speaker a guest speaker on that day kwaSishi ngakadimba now may his soul rest in peace man unomthandazo wagcina ishonile nalo sisi after ngiqedile ukukhuluma wonke umuntu uyeza uzobonga the message labo sisi engikhuluma ngaye lo sisi laba abakhuluma isingisi kodwa bayasazi isiZulu nabo phela babekhona kulo mcimbi nabo bayeza bazobonga okay after that abesiyangitshela lo sisi athi man sithandile indlela okhuluma ngayo sisayokhuluma nomfundisi ukuthi simtshele ngawe ukuze at least uzoshumayela ebandleni lethu endaweni yethu la sihlala ngakhona we understand then I said no problem ngangithi bayidlala kanti ba serious futhi akuzuthatha isikhathi eside ngafonela kwathiwa ngesonto lona leli siya kulona umfundisi uthi ngifike enkonzweni yabo ngizoshumayela ukhumbule ngifellowship kaMhlakwana njengoba ngishilo ngenhlanhla ibandla lase umfundisi Mhlakwana ibandla liholayo libizwa ngeAbundant Life church then ibandla lakhona lingena ngo12 o'clock ngenhlanhla emini now ekseni ngizokwazi ukuya lapha ngishumayele bese bayangibuyisa ngokusheshsha sengiye enkonzweni vele eAbundant Life kulungileke then I preached there kwabonakala ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa abantu nje liyakhula ibandla labo laba bangimemayo kube yinto nje bonakala ukuthi ngithandeke nakumfundisi wakhona acele ngeaddress nelokhuzana leadership church leadership and stuff like that kube kanjalo sengiyajwayeleka manje enkonzweni yabo up until lo muntu wesifazane engeza ngaye kulelo bandla aqala ngiapproach esideni eceleni khona enkonzweni
isiphumile inkonzo kodwa eze kumina athi Kabelo uyabona ukuthi ubizile. Okay, kancane la Yes sir. so from umenyiwe lapha ephathini Yes sir. Ba-connecta nebandla labo. Yes sir. Wena ubelonga Abundant life. life. Yes sir. Is it fine if usitshela igama laleli bandla omenywa kulona? Unfortunately no igama ngisalikhumbula vele. Mhlambe noma bekuthiwa ngiyalikhumbula mhlambe bekuzoba nzinyana ukuthi ngilisho. Okay. Yes. Alright. Kodwa vele kangisalikhumbula kwalona. Okay. Kodwa umfundisi wakhona ngiyamazi. Okay. Yeah, kodwa naye futhi ngeke ngimhlambe ngimusho. Okay. Ngiyaxolisa kulelo side. Okay. Yes. Then lo sisi abesethi no man. Kusho ukuthi ngicabanga ukuthi yinto athulile wayicabanga because izinto ziyaplanwa la ngaphandle ubungazi umuntu ayiplanele ngendlela aplana ngayo. Ngingasho ngithi lento wayiplana lo muntu wesifazane ngendlela ayiplana ngayo. Aqhamuke sezongitshela ukuthi no KB uyabona ukuthi unobizo. Lokuqala umsebenzi wakho. Uyabona ukuthi kwenzakalani kule ndawo yethu uma ukhona and stuff like that. Ngibe umuntu oyilwayo kakhulu lento ngiyiphikise nje kakhulu. Ngibelesele ke ngayo angibelesele. Uyamazi umuntu wesifazane ebelesele? Angibelesele. Mhlawumbe uzobuza ukuthi why mina Kabelo benginqaba. I don't believe ukuthi ngitshele umuntu uNkulunkulu ngayiconfirmanga into. Ngiyayizwa nasenhlizweni yami ukuthi into engekho. But I ended up ngivumile. Ukusho ukuthi akagive uphanga lo muntu. Wayiphusha lento yakhe. Yazi yagcina yenzekile ukuthi ngivume. Ukuthi okay kulungile ngizohamba ngoqala. Kodwa ngoqala imhliziyo yami ayikho mfoka Japa. Okay. Now uzafika nje usisi esefuna ukuxoxisana nawe ngendaba yokuthi ngiqale uNkulunkulu beke okuthile kuwena. Yes sir. Ubizelwe ukuthi uvule ibandla. Ubudlelwano benu friendship Yeah. ikiphi i-level ngoba phela ukuthi nize nifike kulezo inkulumo kusho ukuthi ngokulalela kwami kusho ukuthi i-relationship yenu yayisithanda ukuba strong. Yeah, bekwi relationship yobuzalwane. Nje yobuzalwane efana neyabanye abazalwane asebengijwayele ngifika la asekulula nabo ukuthi basondele kumina baxoxe bakhulule. So ngizama ukuthola ukuthi mhlambe do you get a chance to go out for dinner together? Do you visit each other? Ngibuza lokho ngoba even if ku male to male njengoba sihleli nawe kunezinto engikhuluma kuwena ngenxa yobudlelwane esesikusherish engeke vele ngiyikhulume nje siqala ukuhlangana ingakho bengibuza ukuthi mhlambe i-relationship yenu bisi that solid. I-solidarity yakhona iyakhiwa ukufika njalo enkonzweni ngoba sengumuntu ojwayele ukufika njalo isikhathi esiningi njalo ngamasonto kwakheka lapho ubudlelwane nayo lento mayikhuluma. Are you saying to me nihlangana esontweni nje kuphela? Yes. Umbona ngesonto uphinde umbone ngesonto next week uphinde umbone ngesonto kunjalo uma ngimenyiwe nje ngimane ngimbona nje ngaleyo ndlela angithi you understand. Okay. And even nendaba zamafonelana ngifonelwa nje ngitshela ukuthi hayibo sizophinde sicele akukho kuthini kumayelana nenkonzo. That is why ngithi kuze kwafika kuleyo part yokuthi angi-approach still khona enkonzweni kodwa isiphumile inkonzo. So le nkulumo uyixoxa nawe emagcikeni esonto after church. Yeah, esontweni la. Nime ngaphandle noma nisemotweni. Whatever the case might be. Yes sir. And came to me approach wangicela bengikhuluma nabanye abahlukahlukene abaningi wangicela esayidini ukuze before mhlambe ngize ngihambe kodwa ngazi ukuthi kunalento efana nale. Now uthi uyapersist. Absolutely. Lesingisi ulibele eshilo ukuthi uyayibona yini lento until nawe uyabona mina ngiyibona kodwa ngivumela yona agcina until uzuvuma. Yes sir. So imap ama tactics awasebenzisa ukupersist. Say awekho athizeni mhlamba wasebenzile bekuyiyona lento ayikhulumayo up until ngize ngiyibone lento ngiyilinganise ngayo uEva kuAdam. uAdam uyazi ukuthi akufanele kudliwe
uyazi umthetho unikezwe yena ukuthi ungadliwa, but the influence nethonya nokubelesela kwalomuntu wesifazane esezwile enyenyezeliwe usathane ngale ukuthi hayi mandlile nizofana noNkulunkulu, kanti umbuzo uthi ningakadli benifana nobani. We understand, but elazi lonke iqiniso uAdam ended up because ubelesele wazi wathi lo sengidlile ke nami idla, uyabo, wazithola esedla. We understand, esazi ukuthi akufanele kube kanjalo. Nami ngibe kuleso simo mfokajapa nokhuluse esinjalo sokuthi ngigcine ngivuma into engasikahle ukuthi angihambelani nayo futhi uNkulunkulu akayiconfirmile kumina, but ngizothini. Okay, ngifuna ukudedela ukhuluse manje. Yes sir. So manifinyelela ekuvumeni. Yes sir. Right. Is set up, because I think these are very important for me. Yes sir. Shothi nivumelane khona la emagcekeni asesontweni ukuthi I know. Absolutely. Sengiyavuma. Yes. I am going to start a church. Yes. Okay. Kapes. No, mina ngizombuzo wodwa nje Pastor Mtaung. Khuluse. Clarity umentionile ukuthi wesifazane lesikhuluma ngaye kuyena owayeconvince ukuthi uqale inkonzo noma isonto uphika, kodwa wasuthi angeke umention igama. Yes sir. Sengenzela umuntu obukayo ekhaya, iziphi mhlawumbe izathu ezidala ukuthi ungalimention igama lakhe? No man, abantu ngicabanga ukuthi lento still isamba nokuprotector is ngizothini mhlambe nomndeni wakhe, we understand, nebandla nabantu into ezinjalo wena bhuti wami, understand, in as much as umuntu olimazele impilo yami, but I still have umuzwa wabanye abantu ababalekile abaclose ke. I get you. No, covered. Yeah. Okay. Now mina ngiyakhonza. Amen. Ngumzalwane ngiyakwazi Japa. Oh, ngikwazi kakhulu. So ngifuna mhlambe I'm declaring that to you. Amen. So that you uze understand imbuzo yami. Yes sir. Now if kuzoqalwa isonto, Set up yo. I-set up yesonto, kune funding that is involved, kufunakala imali Eningi. yabo, even whether nizongena ebuilding niliqashe, Yes sir. whether nizofaka itende kuzoba nama sound, but there is money that is involved. Now njengoba nivumelana ke nila ecini lasesontweni, i-funding yokuqala wonke lo msebenzi izoqhamuka. Iyona into engayisho kuqala ngomtshela ngathi okokuqala ukumisa njengobusho, ukumisa imvuselelo is costly. Idinga imali enkulu kabi, uyabo. And unfortunately nginenyangana mina ngiqala ukusebenza and nginamaphupho njengoba ngiqala ukusebenza. Iphupho elikhona ukuthi ngilekelele ekhaya sihlale eMjondolo. Uvela useyakwazi noMjondolo bake bangipick up ngemoto emjondolo bawubona ukuthi uyawa uvalwa ngojantshi wesitimela isicapha sakhona. Now nginalokho kuqala. Number 2, ngiyafisa ukuthi ngiqhube izifundo ngeUNISA, ngiphusha uyabo, ukuze kube ngcono. Number 3, ngifuna ukuba nonkosikazi. Ngiyakholwa kubalekile ngisheshe ngibe nonkosikazi, ngibe nomndeni wami, yonke into ibe right. Enye into ngisuka emakhaya, endaweni yakithi yasemakhaya abantu baphuwa, ngiyakwazi ukuhlupheka, ngikhule ngihlupheka. Funa ukuyolekelela kunezingane zobaba umncane asabashona abadinga ukuthi silekelele kube right. Zezinye zezinto enginazo. Nakho ke sekukanje. Uma sekukanje abese mina ngihola 1500, yona mali engiholayo ngaleso sikhathi. We understand, of which imali etifika isinyamalele ayikho vele. Now wayesethi angeke ibe inkinga indaba yemali. Unomfowabo segoli kwayena ulekelelwa uyena ngaseyimalini. Kusho lo muntu esifazana ubengasebenzi. We understand, ngokusho kwakhe ngilalela ukusho uyena wathi unomfowabo ubizwa ngokuthi Craig Leroux. We understand, kusho ukuthi indlela azale kangayo ke Craig Leroux lo uma kasisi wahamba yosebenza eGoli, angazi noma eSerenberg lapho, yeah, wasebenza khona eBhunwini
kanti bazogcina bethandana nebhunu wazaleka lo mfana lo kuthiwa uLeroux uCraig okuthi ke uCraig lo engathi urich unemali yonke uyabo okay uyena ke ozokwazi ukuthi asilekelele kuleyo mvuselelo kulungileke ayike mawuthi izoba khona indlela yokulekeleleka ngaleyo ndlela kulungile ngizoqala ngiorganize zonke izinto ezisuke zifuneka kwaba khona itende lokuqala elake lathi lisabekiwe lingakasebenzi laphinde lathathwa ngenxa ukuthi imali ukulikhokhela okay lo 3 days wakhona usuphelile vele futhi liyakweletwa lo muntu okuthi uzofaka imali lo muntu ufuneka awufaka imali ukuthi uzofaka imali akayifakanga imali ngaqala lapho ke sesengena ezikweletini zamaloni ngiyalona uyena futhi uhamba phambili kulento yokufuna kwemali lo muntu obengithenjiswe ngaye imali akayifaki uma ngibuza ngaye ukuthi awusibani imali ozoyifaka nini ngoba nabefundisi kufuneka ngibanikeze imali etransport ngibabusise incebo zikaNkulunkulu ngomsebenzi abawenzayo athi ayikhuleka ngikhumbula kahle bonke abefundisi engangibamemile bafika bonke nabaqhamuka koMatatiyeli omfundisi lokhuzana uMdupi Mthapa bafika umfundisi uGabiso Mphuthi waseMount Fletcher no umfundisi uBuseletho Lipiana those people abantu abangisingathanga yonke indlela ngiyababonga nabo kakhulu bafika and those people mabefika angisazi ukuthi ngizobakhokhela ngani obvious nalapho kusafuneka amaloni manje kumane ngagcina ngingene kanjalo ke kwindaba amaloni amaningi amanye awo ayivulwa uyena ngingawazi ngibone nje kuphela sekune imali ezikanje seyifuneka ngifonelwa ngithwala kwakamanxela nje leyo ndoda leyo ayizange ifake lutho ngawuyenza imvuselelo yona ngayiphusha abefundisi angizange bakhokhele bonke imali yabo ngiyabakhumbula bona uDennis bafika bonke noZondo engabameme bonke nje bafika but at the end of the day angizange ngikhokhele ngisho noyedwa buza ukuthi sihlala kuphi ke nemvuselelo kuphi nendawo imvuselelo ise-Sunshine la ngiyenzele khona se-Sunshine sihlala kuphi sihlala kamngani wakhe okay ilekelela kumuntu ongayi-understand indawo esikuyona ekuseThekwini i-Sunshine kuphi kahle oh yes yeah i-Sunshine vele seThekwini kodwa ngakuphi ngizothi ngakuphi madoda doesn't hook yes kodwa singasho ngisithi seduze kumuntu osegoli sikathi seduze nePine Town kodwa eMarine Hill ake you understand ise-Marine Hill i-Sunshine lapho eduze naseNagina all right okay I get you so mangabe niqala ke lo msebenzi kaNkuluNkulu ibandla obulihola naliqamba ngokuthini Cotswill because not Cotswill sorry Cotswill bekuyiqembu engangicula kulona ngalifundiswa umfundisi uMhlakwane kwakuyi God's blessing yes sir maniqala lemvuselelo absolutely now njengoba ke nuqalile lo msebenzi bayafika abafundisi bayashumayela uhamba kanjani wona nje umsebenzi kakhulu uyakhula umsebenzi uhamba kahle abantu they coming ungathuka ke ukuthi imvuselelo yokugcina ezovalwa people came in numbers sengiyafika ke mina ke ngiphuma ukuyolanda iinstrument kanjalo ngiyafika ngifika itenda lisekho umnikazi wetende phela kazange akhokhelwe kwanaye wenza sure ukuthi uqondana nosuku lokugcina lemvuselelo ngiyafika abantu bami ngaphandle ufike wathatha itende lakhe wahamba ucasulwe ukuthi vela akakhokhelewa okay kodwa still ayizange bekhona imvuselelo kodwa ke ibandla laqhubeka ngakhonzisa ngama Sunday okay and enye into engangiyilindele ukhumbula ukuthi yonke lento mangiyenza mina ngiyenza innocently noma ngishilo ngathi into engazi ukuthi yayingabekekile enhlizweni yami then ngangilindele ukuthi yena lo sisi mhlambe uzongilekelela nje aphinde mhlambe mayisiphelile imvuselelo mhlambe awuqhubeka nebandla lakhe ngiqhubekeke mina nomsebenzi kaNkulunkulu la sasihlala khona sasihlala ngiyacela leyo ndawo futhi ngingayivezi igama lakhe kodwa ngangihlala kamngani wakhe indawo leyo enokubiza yabona so umngani wakho wayenomuzi endaweni yomntakabani yes okay wayehlala lapho kusho ukuthi wavuma ukuthi hayi
ngoba babangani vele yena wayehlala endlini eyodwa nomngane kukhona nabanye abantu abaqashile and umngane wakhe wayengenayo indoda umyeni wayeseshonile we understand kodwa mhlambe bamba la ibambela khona intshe bana ngingangibona phela zingena right mina ngihlala kwenye room A1 ekhona like in outside building okay noma ngaphakathi endlini no at least ihlangene kodwa yona iseceleni ihlangene yeah nabefundisi abaphuma kude ngizohlala nabo lapho uyabo okay kube nosuku la elithanda ukuthi libe nzima engicabanga ukuthi lapho ke ila uSathane wayengicuphe khona ngempela ukuthi ke manje sengibambile kumbone kancane nganginalento yokumtshela lo sisi ngithi yazi ngiyafisa ukuthola unkosikazi man bekufuza ukuthi mina kade ngathola unkosikazi yabo and lento iyangihlupha and ngikusho ngoba sengiyabona ukuthi usengifake kangaka eGolidini le ndoda eyaseGoli lo ndoda ayikaze ifake isent uma ngimbuza ngelinye ilanga ngiyambuza uthi hayi lo ndoda okwamanje isa investigator imali zakhe zifriziwe ongazi ukuthi zifrizwe isikhathi esingakanani we understand uyasibona isimo ukuthi sesinjani now kusho ukuthi uyabona ukuthi lento iyangicasula ukuthi lo muntu njalo ngitshela ngendaba kwenkosikazi in still mhlambe ube nayo iplan ngoba waqhamuka ephelezelwa umngani wakhe ntambama ukhumbule sasiphume emvuselelweni waqhamuka futhi kwakuyimvuselelo I think yokugcina leyo waqhamuka late sengilele mina uyabo ngingedwa endlini qhamuka nomngani wakhe uthi engathi akaphile lo sibanibani engathi uye wawa emvuselelweni indlela nathizeni ngiyacela ukubheka ukuthi inkinga ikuphi uma iqeda usishiya naye uyaphuma yena uyahamba wangithi uyabona lonto ukuthi it's planned obvious kufuneka ngibheke la elimele khona I have ukuthi ngibe nenhliziyo ngayibona ukuthi lento ithanda ukuthi ijule avesana yena uqobo lwakhe afuna ukuhlala vele ngasembedeni ngoba kuze kwenzeke mhlambe ngimpolishe kahle wafitha kodwa kusalayo nezandla zakho phela mfundisi ngiyakuzwa kodwa okubuhlungu okwenzeka sagcina silele kanti sekuyihook leyo ezokwenza ukuthi khona einsukwini ahlangane nabanye baplan indaba ukuthi usumbambile ke manje hamba engazi lutho thatha into zakhe uyomshadisa nawe engazi akujabo and lento ngithola kuphi ukuthi wayihlangene nabanye ngithola ngelinye ilanga ngiyazi ukuthi ngisazofika kuleyo party but ngelinye ilanga ngiyoxolisa kumhlabana ngibiza uma wami akaza libhade einkonzweni zabasindisiwe but on that day ngabacela bonke ngathi ngifuna ukuconfess ukuthi lento iyenzeka kwenzekani ngisoxolisa mawami ngixolise nakwena mhlabana la ngiyoconfessa khona yonke into ngathi sesiphuma kuleyo nkonzo siphuma kwaqhamuka omunye usisi okhonze abandoned life ebandleni wazoxolisa wathi Kabelo ngicela ukuxolisa akaxolisanga ngaphakathi enkonzweni abantu bebaningi uza kumina side ngizoxolisa nami ngenkathi kwenziwa incwadi yomshado eyakho ngangikhona nami sikubona okay yes so kwahamba ngizobuyela vele yeah kwahamba kwaba khona incwadi yomshado yes sir okay so ngendlela ekwenzeke ngayo ugcine ulala nomzalwane yes ngilale naye yena lo sisi ngisho yena lo sisi impela umzalwane wakho kodwa nagcina nilala yes sasalala then emva kokuthi senilalile uthi seqhamuka incwadi yomshado yes sir sure so ubungazi lutho ngendaba yokuthi kuzoba nomshado ozokwenzeka ukhumbula ngikaze ngimshele angikaze ngibe nelokhuzana in as much as indaba ye-age ngingenayo indaba nayo kodwa ngangakaze ngiplan ukuthi ngingathatha umuntu omdala ngale ndlela because I think I was 28 years mhlambe yena esevele esehlanganiso 45 emdala we understand now anginankinga nendaba ye-age uzuze kahle but I was not planning mina ukuthi ngimenze umuntu ongaba uyena abe unkosikazi wami but kulungile kunasi seqhamuka icertificate sekuthiwa hayi usoshadile nansi kushade nami siyakho so wamukela ngangithi uyadlala ngibona mase ngifika endaweni kuma computer ngibuza imibuzo ukuthi khuluse ndoda manje ushadile noma cha
ngithi ayangishadile ukuthi hayi nansi izinto siyavela. Abantu abaningi emolweni bayangazi ukuthi ngake ngafaka iring engangiyithengele uyena ngingamazi ukuthi imali uyiseyithole ephike le ring ngoba zonke imali kwakukhishwa ngegama lami yonke into. So mina ngizama ukuthi asivumelane ukuthi wamukela ngoba njengoba wayifaka ngamukela mntanami ngizothi sengivuma yonke into. Fana nomuntu odlisiwe. Kapesi. Yes. No, bengifisa mina ubaba ukuthi asiphinisele ngalolu suku lomshado just for clarity. Ngoba uchaza ushilo uthi wakushadisa but ngicela usithathe usibeke isithombeni ukuthi yenzeka kanjani lento kwenzakalani ngalolu suku watshelwa ngalo ukuthi nasi certificate somshado usushadile wathini wena wathini yena. Ngaba shocked ngimna ngumfana semakhaya ezinto eziningi ngiyisindiselwe angazi lutho okunye izazela inkosi and if kuqhamuka into efana nale sekuthiwa kukanje and kulungile kunalesono sengiye ngasenza ke manje ngananga kulezi insukwana ezimbili ezidlule namhlanje sengibanjwe ngalokho ngavuma ngicela ukuthi nje so uthi kumina isitifiketi somshado saqhamuka kungaphelanga insuku engakanani umlaleli. Yeah, kwaba mhlambe amasontshwana mfethu ambadlwana. Why ngithi kwaba into eseduze ngoba kwaba amasontshwana ambadlwana angikwazi kwa counterpart abanga isikhathi. No, I understand. Kancane nje. Yes sir. So njengoba kufika isitifiketi somshado ibandla seliyarana and liyarana. So ngokwe administration yebandla you are leading, am I correct? Absolutely. So there is some money ibandla eliyenzayo. Yes. So who's controlling the money eyenziwa ibandla? Mfethu mawukhuluma ngendaba yase mhlambe le ndawo bekade ngikhonzisa kuyona akuyona indawo ongakhuluma ngendaba imali iminikelo ibimnikelo engekho because abantu abasemakhaya we understand abayidingela nje usizo spiritual angifuni uqamba amanga imali bekuyinto engekho ngifuna ukukhuluma nje iqiniso umnikelo bekuyinto nje engekho mfethu but instead bekuba ikona khona lokho ukuthi kwamina ngizama indlela engizama ngazo ukulekelela wona lo mphakathi because bekwabantu abayixakekele. Okay, so isupport yalo yababa lo owawuthenjiswa yena namanje ayivuma ukuqhamuka. Hayi buliyo support leyo kusaqhutshekwa nobugebengu ke ngayi again bokuthi ngiqolwe sekuthiwa uma ngibane ngisengibuza ke ngithi kodwa usibani manje indaba uCraig lo engayikhiphi imali athi uCraig usevesene nje waba nebhadi usesibhedlela udujiliwe kodwa uyaphila you understand so lokho bekade khuluma indaba zokufreeze namhlanje usedujuliwe usesibhedlela kodwa usethe uzozonyangelwa ngapha uzoza kulezi ibhedlela zaseThekwini maduze uyandase wabeka inyanga esi2 ukuthi ayozoza ngala uma esengala useshila uCraig wathi ke uzoza la sihlala khona ukusho ukuthi la sisi njengoba sisi kamnganakhe angithi la sihlala khona uzozohlala nami sibese siyakwazi nokuxoxa senze yonke into yila khona ke athi manje njengoba ezohlala ngala akuzuba kuhle ukuthi ahlale endaweni noko engekho right kuyafuneka kube nombhedana o right kube nezintwana ezi right ukhumbule manje indlela sekhuluma ngayo sesekuumama nobaba kahle angazi noma ngithola ngoba phela le certificate sesikhona and lo husband and wife kodwa ngijapha mathatha right then unengane lo muntu ezo6 but ezahlala esavundle esini sakhe zo3 bese kuba yilezi zabazala sebashona then sinakekelwa uyena angithi yabo lo wesifazana umfana washona kwakhona umfana oyedwa laba abanye amantombazana ukube ngangumuntu ogangile nongenana embeza ngabe lezi ingane ngayidlwengula zonke noma ngayenza konke ukuganga engangifuna ukwenza ngoba zazi indala futhi zi right but namhlanje indlela esengihlonipha kodwa zazimazi uma wazi ukuthi umuntu ongekho right na before
ngihlangana naye ngathi bona bebemazi ukuthi uma yena kayena umuntu oright and babesaba nje ngisho nokungitshela ukuthi uma wethu thina siyamazi mhlawumbe yabo kodwa nithanda nesikhathi singakanani ke senishadile no phela senishadile nithanda nesikhathi singakanani obvious phela lokho leyo period yokuhlukumezeka kwami ngoba ngihlukumezeke iziqala vele iziqala yona lo mvuselelo ngoqolo I think it was 4 years yes 4 years wonke from 2005 u4 years wonke and kunzima ukuqashula mhlawumbe uzobuza umbuzo ukuthi bengingabaleki ngani ngeke ngani sengihlinyekile vele nginezikweleti manje mina ngene kangaka izikweleti ukhumbula ukuthi ngangiqashe ngasemsebenzini emolweni ngumuntu oza ngala ngama weekend wangisusa ngakhona wathi angeke avuma ukuthi ngihlale ngasemolweni ngaze kube namantombazana aphithizela kumina yonke lona wathi ngize ngala ngathi ngizogibela kanjani ngoba sengahlala ngingena mali neyikhaftina ngiyiphathe emsebenzini mina emsebenzini ngake ngiyivalele emsebenzini ngingena ekseni ngingabonakali ngingayi breakini ngiphume sengigoduka indlela engangidepressed ngakhona and ngiyababonga taxi driver mfowethu basemolweni sometimes abantu mabaphethe kahle niphila kahle baba nabo umuntu bake bangithatha kunzima kunga ngike nazo imali zokugibela ngithembisa ukuthi ngizokhokha ngazi nokuthi ngizokhokha ngani now I thank you so much about taxi driver basemolweni they did justice in my life right kwafuneka ke manje siye ka SA Tole enkulu Chin Richards siyofuna izinto and lapho ngibe nalento okukhuleka ngithi aha vele ngeke iziphase leyo nto lapha yeah so sekushaya isikhathi sokuthi ni upgrade ifinish yes ngenxa lo muntu okuthiwa uzothi mayisuka lapha kulezi ibhedlela zangazaka seThekwini azohlala nabo recover kahle angeke kufuneka ahlale endaweni eright hey lo muntu indlela ayinamanga angazi ukuthi ube badoma ngani abantu beyidolo ngisho nakumaloni nakuphi kulo 1500 rand kubuya izinto lapha kwabuya izinto ezicishe zisondele ku 100,000 zafika zangena endlini and uma zingena endlini ngifuna ukukutshela ukuthi umngani wakhe kancane so yena ubengana income at all okay ubengana income alright qhubeka yes kusho ukuthi nomngani wakhe ingathi sasingeke size sirente ngokwakhe umngani lo esihlala kwakhe kodwa ikhona into eyavuka mayibona ifinish kungena ifinish ebiza kangaka yongena endlini wayeseqala naye ethe simkweleta ama1000 imali esondela ko 20,000 wathi uyayifuna imali yakhe naye awufithi mina nginazo lezo imali right kwaba leso simo ke still akho Craig Leroux owake wafika ezohlala kuleyo ndlu sesithengele ufinish yakhe leyo kanjalo now still ngisahleli ngisakho yinini la ngibaleka khona ikwesiphi lesi sikhathi la sengidecide ukuthi mangibaleke uyabo yila khona sengibhekene nesimo seyibhamu kufika okay yena lo wesifazana wanyamalala 2 months ngingamazi ukuthi uyiphi akafoneleki sengiworried uma ngitshela umngani wakhe yena ukhona la ngibuza umngani wakhe ngithi sengicabanga ukuthi lamaphoyisa ukuthi kunomuntu odukile ngimbone ekhululekile athi hayi khululeka lo uzobuya noma nami ngingamazi ukuthi ukephi kodwa ngingakhathazeka ngithi ngifanele ukukhathazeka katholakala efonini ngipla kulungileke nezingane sezigcine zihambile kanti izingane kumele kufonelwana nalo umngani wakhe ukuthi izingane masigoduke ziye ngasekhaya lo asale yedwa la endlini okuyimina makuthiwa lo asale yedwa kusho ukuthi mina uyabo kanti kulo 2 months ubusy uqola abantu ubatshela ukuthi usebenza kwi garage leli lidayisa imoto we understand namatekisi yonke lonto mina ngazi ngizozwa sekufika abantu kuthunya ingane nje kuthiwa lana ikasibanibani bayamazi igama benza hayi ingane ngibize ngiphume mangiphuma ngikhonjwe ngezibhamu kuthiwa khipha lesi sigebengu sakho angithi unkosikazi wakho and stuff like that ikhathi zantambama vele seliyoshona ilanga ngiphakamisa izandla ngiyekubona and ngenhlanhla kukhona ongaziyo mina ngimazi uphakathi nendawo athi no guys ngicela nibuyisele ibhangi ngiyamazi lo muntu ngimazela ivangela ayikho into engimazela yona if mhlambe kukhona ubugebengu obenzekayo bungenzeka but ngiyamazi unfortunately mina ngimazi
Sabuyiselwa kanjalo ibhanki. Baqale bangitshela ukuthi no lo muntu usiqolile kanje kanje safaka ama deposit sabona ukuthi singakhona ukudeposit imali engaka. Omunye waye depositele i-tax nemoto encane i-private car. Omunye kwakuyivan ne-private car bese kuthi oyedwa i-private car, and it was just too much money for me. Kwawukuthi ke manje indoda sicela usenzele into ezo2. Uyabona indoda mayicasukile izikhali inyembezi kusuke kukubi. La befuna ukungitshengisa namaphepha I said ngicela nikhululeke nangamaphepha lo muntu angithuki makuthiwa ngiqolile uqule mina uqobo lwami ngiphelile mina ngingene ezikweletini angazi ukuthi naleyo mali enikhuluma ngayo yokhokheka kanjani because lo muntu angimazi esebenza egarage ngimazi engasebenzi vela kanamsebenzi akukho la ethola khona imali angeke ngithuke makukuthi ungiqolileke ngiyavuma bafethu kwawukuthi ke manje sekufuneka ngichoose entweni ezo2 it's either because nama ngimazi ukuthi usithelaphi wanyamalala kuphi kwathiwa no into esoyenza mfethu ngoba nawe awumazi ukuthi uke sobulala umndeni wakhe kakhulukazi sobe sibulale nje ingane zakhe zonke sibulale sishaya ubuyaca yangashawa uvalo oluncane because endaweni yangakubo yena lo wesifazane kwake kwabula umuntu wesifazane waqoqwa wenziwa ama pieces wafaka ku deep freeze into ebhlungu yaduma leyo nto and lento yangilimaza ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu inezimathe ezinkulu lesisimo engisona but angisoze ngavuma kube khona igazi elingase lichitheke kube khona abantu abafa wesike mangicabanga lezi ngane indlela bezingihlonipha zingithanda ngakhona zazingakwazi ukungibiza ngegama because I was still young babe ngibiza ngopastor njalo mabe ngibona pastor all right fine ngathi guys ngicela anginayo enye into engingakhokha ngayo kodwa ngicela ningabulali umuntu ngicela ukulithwala icala ngiyokhokha ongenani ngiyokhokha ngempesheni yami ningangigada nenze yonke into nenze konke ngiyanikela ngani ngicela ningabulali umuntu vele naye uzobe sesindiswe vele ukuthi ngisindisa izingane we understand kodwa still naye noma engiqolile anginawo umuzo ukuthi kube khona umuntu ofa kuthinteka igama lami still nalapho failing maybe to protect yebo ngilimazile but mase kukhulunywa ngokufa is something else I had ukuthi ke from there kuleso sinqumo ngabaleka after and these guys ungacabanga ukuthi mhlawumbe khonto edile ebhaliwe bathe nje uyositshela uma kukuthi uyashintsha ufika la ushintsha khona uthi awusafuni ushintsha umqondo ngeke bona usanikela ngeimali zakho ini ukukhokha indleko zethu bathi asinankinga ngeke sikumane sikubelesele but somane sikhumbuza ukuthi asisekhona uma ufuna ukushintsha umqondo ushintshe because thina soqhubeka siyiphindiselele ngelele efuna ukuyiphindiselela ngoba wena unalo icwala ngaphandle mawuqhubeka nokuthwala ngalithwala icala futhi yonke leminyaka ngimane ngithandaza mangimotivate Nkosi ngicela ungivulele umsebenzi ngiqashwe ngithola imadlana ezingathi njengoba ngiqhubeka ngisebenza ka health noma ngihluphekile ngiphansi nginje ngikuthola imali engayiraise ngimane ngikhokhela laba bantu unfortunately umthombo wemali awuzange ube khona kwavaleka nje njengoba ngingakutshela nango Dr Dick Ncoko ngaba nethemba lapho kwavaleka nqi washona uDr Ncoko ngazama ukuhlangana nabanye abafowethu nasendaweni ukuthi alikho ibusiness esingalizama abazi bona ukuthi yini engiyilwelayo kube ngathi siyahlanganisa ikho into engazama ukuyihlanganisa mfethu kwangalunga lutho akanoma uyangizwa kodwa inkinga ngami noma ngiphansi ngihlupheka ngixakekile yonke leminyaka abantu abakaze bangibona ebusweni ukuthi ngilo umuntu oxakeke ngaleyo ndlela number 2 angiyeke kubasiza abantu futhi ngoba lento yokusiza isemzweni yami inature yami intokozo noma ngathiwa ngiyahlupheka kufuneka ngizamele mina impilo but still ngiyahluleka ukuthi abantu ngabasiza kwake kwaba nesikhathi la khona ku-introduce ama-ARVs abantu kufuneka bawaqale bene-CD4 count less than 200 abantu bafika bekhala ngoba babefundiswa kwayo yimini uqobo on how to eat na yonke into ehlangene ne-HIV at that time then bake bekhala bathi kabelwa sinawo amandla wokudla asinakudla nanka amaphilisi efuneka siwadle siyahluleka kwadla ngihambe ngiyokhuluma namasonto athizeni kufika ujenga lo imoto ngondla abantu mhlamba abawu 60
ngenhloso yokuthi babe beplan ukuthi bazokwenza njani ukuthi inyanga elandelayo badle. Kodwa abantu abazi ukuthi ngiyakhala. Uma ngimotivate abantu bayahleka babuyelwa yimali abanye bazongitshengisa certificate. Imotivation yakho izolo ivula iminyango nansi imali engiyitholile. Lapho ngiyathandaza Nkosi ukuthi njengoba bezongitshengisa le mali Nkosi akumthinte angiphe noma u500 rand noma 100 rand. Umuntu ahamba bonke ashaya izandla athi ngibongile kabela uNkulunkulu akubusisa. That's the life engiyiphilile ngisiza abantu emphefumulweni kodwa ngibe ngikhala. Now ngabaleka ke mfowethu ngibalekiswa ke ileso simo sokuthi angazi ukuthi ubani abazoqhamuka abazongikhomba again. Ngabaleka ngaye emolweni. Uma ngifika emolweni ngazama indlela yokubuya ngikhulume nomunye umfana owalomuzi esasihlala kuona. Wayengikhonzile lo mfana kakhulu. Ngathi ngicela sibani uthatha ukey lapho uvule ngizofika nemoto izongithuthela impahla engingakwazi ukuyithutha ngibuyele emolweni. Ngenhlanhla umfana wenza njalo. Wathi ebatshela laba wabatshela sengivele sengithuthile ngaba. Ngabuyela again back emolweni ngayohlala khona. Ngiqashela abantu abakaze banothise ukuthi isikhathi esiningi bengingajwayela ukuhamba nabantu noma isikhathi esiningi bengivamisa ukuhamba ngedwa. Noma uma kwenzekile sibe u2 kodwa kube isikhashana esincane. Bengibalekela umuntu ozoba close kakhulu kumina ngigcine sengikhipha ama secrets ami. Uthola ukuthi lama secrets aphuma kungakabi isikhathi agcine sesabalala mhlambe yiwona izongilimaza qala because ukusikaza ukuyibulala ngaqala ngaleso sikhathi ngisasekhona ngingakabaleki ngisahlala ngoba ngibona ukuthi angisakwazi ukondla umndeni wasekhaya ingane zasekhaya angisakwazi ukuzondla kwami angikwazi ukwenza lutho ngihluphekile ngiyinto esinjalo. Asike sithi ke ukuhlehla ke kancane njengoba usinarrate istory sakho. Lamadoda afika kuwena nezibhamu. Absolutely. So estimatedly umuphi lo nyaka efika kuwena nezibhamu? Ngicabanga ukuthi iwona lo nyaka engabaleka ngayo kusho ukuthi masibala from 2005 2005 6 7 8 9 I think it's 2009 lo engabaleka afika kuwena akukhomba ngezibhamu. Yes. Afuna unkosikazi wakho. Yes. Unkosikazi wakho nawo umazi ngaleso sikhathi. That is 2009. Yes. Lamadoda akhuluma ngemali. Afuna imali. Ayiqolwe unkosikazi wakho. Yes. Nawe ushiye usubishini. Yebo. Loze izimali. Isonto kwenzakalani ngalo njengoba kufika lamadoda lisakhona noma lisekho? Isonto ngenhlanhla I think 1 month ngalesi sikhathi enyamalele 1 month ngibona ukuthi nawe inyanga iphela ngihamba ngedwa ngenkonzweni uyabo ngaqala because lento siyangihlupha ngakhuluma nabazalwane ngathi bazalwane ngicela nithi ukungiphi isikhathi kancane kunezinto ekusafuneka ngiyilungise uyabo kodwa ngoba likhona ibandla elikhonza njengathi nansi iNew Testament ikhona kaBishop Mkhize usashona mayihizulu rest in peace ngathi ngiyacela bazalwane niyokhonza khona uma ngibuya back sengilungise yonke into soqhubeka kodwa ngase ngisazi ukuthi ngeke ngisabuye. Okay. Yes. Now because you and I understand a church setup. Yes, sir. As you are running a church, when you run as a pastor, yes, ma'am. You are fathered somewhere. Absolutely. Or a spiritual father. Who was your spiritual father at the time when you were running your church? No, ngingakabi naye umuntu engingamkhetha noma engaba naye ngimenza spiritual father. So who was mentoring you, girl? Where were you receiving your mentorship from? At that time nje because mawuthi uyalibuka nebandla sonke isimo mfethu besingakazinzi ngendlela mawuthi uyayibuka yonke into la bengakazinzi ngendlela efanele esengakwazi ukuthi sengaba nomuntu engam-introduce ngithi bani ngicela ube ubaba kimi and ngikwazi ukuthi zonke into zami nemfanelo ethize ngikwazi ukuthi konke uyazazi inhlelo. Okay. Then now unfortunately ize ngayistopper ngingazange ngibe nayo. Now it was 4 years. Yeah, it was hardship for you. Very difficult 4 years. Yaba nemphumela. Ngokwabanye babefundisa obahlonipha. Did you not feel the need ukuthi kube khona ohlala phansi naye for counseling? You were counseling people at work
uyamotivate abantu. So akukho wena la khona obuya oke waya khona ukuthulula isifuba ukuthi ngisemshadweni kodwa bafowethu ngicindezelekile kakhulu. I think umuntu engaya kuyena na ngaya kumhlakwana umfundisi umhlakwana vele la ngangivele ngikhonza naye khona ngoba size sithole ukuthi ngangishadiswe eMpumalanga eVatbank la ngaze ngilibhade nalapho eVatbank sithole ngenkathi eyongilekelela ukuze silwe nokudila nalento ikwazi ukuthi ikhanseleke isuleke ingabikho. We understand saya kwa Home Affairs bla bla ila sathola khona ukuthi ngishadiswe le kude kwi-province yaseMpumalanga uyabo. I think into engangiyidinga kakhulu more than yonke into mfethu because even noma bekungathiwa ngiyakhanselishwa at that time mhlambe yayingeke ngisebenzele because into engangiyifuna kwakuhluphekiwe nasekhaya impilo yami yayidinga imali into eyayingaba i-counseling right kwakuyimali because I've lost everything. So kulo 4 years nindawonye with unkosikazi wakho. Yes ma. What do you think was her purpose? Mhlambe spiritually ngicela ukuyiqala mhlambe spiritually angazi noma ngizoba right. Spiritually ngambuka noma ngayibuka lento ngimakwa usathane ukuze ngingaphumeleli because inhloso yami yonke itshengisa ukuthi bengifuna ukuthuthukisa impilo zabantu ngoba yonke into yami ibina lento ukuthi umuntu omnyama ngaphandle ukuthi uyakholwa noma akakholwa umuntu omnyama ngistrugglishile nami ngihluphekile angifisi ukubona abantu bephila kabuhlungu kangaka yiphupho enganginalo engicabanga ukuthi isitha mhlawumbe usathane wacasuka ukuthi okay lo ufuna ukuphilisa abantu abaningi kanti izwi lenkosi lethi vele inhloso kaSathane ukubulala nokubhubhisa and all the stuff but inhloso kaJesu ukuthi abantu babe nokuphila kuchichime lila gcwala lelizwi lokuthi babe nokuphila bachichime. Now mhlambe ukube ngangiselfish iphupheni lami ngithi ngifisa ukuzenzela izinto mhlambe ngaphumelela empilweni ukuze kube yimina alone but mawuthi uyabuka indlela iphupho lami lengakhona libe lokuthanda abantu nokubona abantu bakithi abamnyama besizakala through me ngazithola ngumuntu omakekayo in such a way that uma ngithola umsebenzi kwakuyithuba kumina lokuthi inkosi iphupho lami selizofezeka because ngizostretcha nemfundo kanje nakanje kanti ngizomakwa zisuka kusetshenziswe futhi umuntu ozongibamba ngokukholwa ngoba uma ke kwaqhamuka ngendlela ethize ngizosheshe ngibone but mangibanjwe ngokukholwa kuzoba lula ukuthi lenhlanze yimina ibanjwe idestroyeke uyabo because lo muntu angifuni ukusho ukuthi mhlambe akakholwa ube ngakholwa mhlambe but mhlambe bekuyikholwa weak I don't know mfundisi ngiyayizwa i-spiritual explanation yes sir. But ngifuna ke manje singene kwi-physical explanation ukuthi mangabe sikhuluma ngokwenyama inhloso mhlambe wakwakutshela noma wayibona kwakuyiphi inhloso yokuthi akulandele kangaka lo sisi azalale nawe kuze kufike ekuthenini akushadise kwakuyiphi inhloso ngizokunikeza kancane nje context uSamson noDelilah right masikhuluma ngenyama i-context uSamson wayeyinkinga kumaFilistini yes sir wayenamandla kakhulu ewanqoba so kwakufanele kube ukuthi uyasuswa uSamson yes sir ngenxa yokuba inkinga yakhe now masikhuluma ngawe now this woman mhlambe one wayethanda nje she loved the idea of being a couple with you know so mom assessor what was the purpose ukuthi azafuna ukungena nawe kwi-relationship. Mr. Chapa angazi mfethu angifuni uqamba amanga anginalo ulwazi ngoba if ebengithanda bese ngaze ngidestroy kanjalo mfethu destroy the family. Masibeke eceleni eyokulimala ngokwezezimali. Yes but manihleli nobabili niphuza itiye endlini uthando belikhona benithandana
sengikhuluma ke manje ngothando lolu Yeah, no, ngiyakuzwa. yeah Obvious yena uzoliveza, but unfortunately alikaze libe khona vele kumina, but kuzofuneka ngipretend as if ngiyamthanda ngoba sekunezinto ezingibophayo vele ukuthi ngimthande ngalondlela engimthanda ngayo, but unfortunately alisekho. Ukhumbula ukuthi uma indoda isibushwe ngalendlela ebushwe ngiyadestroya financially, ilimele nasengqondweni, ilimele yonke into. Ngihleli ngoba ngihleli, but kufuneka ngimthande, ngipretend kube kuhle, kube ngathi yonke into ihamba kahle, ngibe ngisazi ukuthi akuhambe kahle. Yena uzotshengisa ingathi vela akho inkinga, kube mnandi, kube kwezonke into senzeka. Ngizama ukuveza ukuthi bengumuntu onjani kuleso simo. So kulo 4 years liphi ithemba mhlambe wena ubudayiseleka lona ukuthi tomorrow is going to be better? You see njengoba mina ngiphila nje. Yes sir. Nabo yami umshado kuyenzeka izinto zingahambi kahle financially. Yeah. Uthola ukuthi now I have to say to my wife, no, don't worry. Kuzoba better because there is 1, 2, 3 plan in place. So mangabe nina ama financial issues, ngokwami bekwama financial issues enu nobabili. So manixoxa ubeveza yini ukuthi no, don't worry, isimo sizoba ngcono noma no. Buti ukhumbule Ntokozo, kukhulunywa ngendoda eyodwa la okuthiwa iphethe umnotho. Yona nje ihlezi ukukhulunywa ngayo le engazange iqhamuke. Uyabo? Ithemba lali lapho nje kumele ukuthi hayi kuzoba right. Now okubhlungu ke ngathi sengibalekile, angithi ngibaleke vele inyamalele ngingamazi ukuthi. Yes, ngicela ukunikeza ugabhisa nje ithuba lokuthi mhlawumbe mina follow up before singene kuyokubaleka. Okay, kodwa ngicabanga ukuthi ngoba there was my follow up ekubalekeni lo 2 months because ugcine uhleli kuona, awuzange usasho usasicacisela ukuthi emva kokuba sekufika amadoda waphinde wabonana yini naye usisi noma niphindanga yini nabonana naye? I do have other follow-up questions, but I think we must clarify now. Ngiyabonga vele bengiza exactly lapho njengoba sengithinta leli phuzu ukuthi after the 2 months ngibalekile ke nami, after kufike leso simo sokuthi ngisho ngabaleka ngahamba. I think after 3 months sengingasekho ngibalekile, wangifonela lo wesifazana, yena lo nkosikazi wami nje unjani uJapha uthanda ukushotsha, yeah, wangifonela wayangifonela abesana nje aqhamuke sechoma athi hayi usegoli la ekhona, uphila kamnandi kabi, usebenza egarage. Uyalizwa futhi leli garage selivela ngomlomo wakhe. Ukhumbula amadoda enkathi efika kumina ayikhulume ngegarage, ngabona ukuthi nali leli garage futhi akhuluma athi he's got a lot of money, uphila kamnandi and stuff like that. Ngithe lapho ngithi ngizama ukukhuluma mina, wabesane wangidropa ngoba useyazi ukuthi ngizothi mangikhuluma ngibeke usizi lwami ukuthi njengoba ungishiye kanje nakanje ngizochaza ngithi washesha wangidropa, kodwa wangishiya kuleso simo sokuthi uphila kamnandi usegoli then usebenza egarage. Kwaba yilapho kuzothi emva kweminyaka, I think eminyakeni u3 edlule mhlambe 3 or 4 ngiyacabanga kusukela manje ngiseThekwini ngiyogibela amatekisi ayedazini lokho. Uma ngihamba anginakile kubesane izingane kusama, yazi bafethu kubhlungu uma izingane zikuthanda ngale ndlela, ngisho sezindala ze-recognize. Izingane zangibona ngingababonanga zathi nangu uPastor KB bese begijima. Ithema besho njalo ngabuku uma ngithi bahamba noma wabo wabesana wabheka le wangafuni ukungibuka, ngabakhona abantwana ngaqeda ngaya kuma wabo. Ngambingelela kahle futhi. Yabo. Bingelela kahle. Amehlo akhe ayengafuni ukungibuka. Okay. Then ngabuza umuntu engambuza oyedwa. Ngabuza ukuthi uyaphila yini uCraig? Ukuhamba kanjani? Craig Leroux. Lo engangithenjiswa yena. Wabuza ukuthi ubani uCraig? Ngathi uCraig Leroux waba umuntu angamazi. Ngamane ngiyibuzisisa le ndaba kaCraig Leroux, waba umuntu angamazi, athi angimazi lo muntu. Ngathi ubhuti wakho, wathi hayi akanayo ubhuti okuthiwa uCraig Leroux. Wamphika up until kufuneka ngiveze ngithi lo wawuthe uzongikhokhela imali zami.
washeshe wangena emlomeni wathi lo wafa kudala. Ngathi okay. Ngavalelisa ngakhona abantwana ngabahaga ngaqeda ngahamba. Ngene emotweni ngayidazenoko. Yeah. Ngangaba ngiyambonga uNkulunkulu owasiza impilo yami. Ngangambulala lo muntu wesifazane kuphela ngaye. But instead ngazithola ngimdefender kwamina. Kodwa ngifuna ukuyibulala. Uyabo? Ngagcina ngayibulalanga. Lesi ke manje njengoba ngiresigna mina last year because kufanele ngifike lapho. Ngiresigna hayi ngoba emsebenzini abazi ukuthi ngaresigniswa yini. Ngikhuluma amanga ngikhulumela ezinye izinto engifuna ukuthi bayikholwe. But angibatsheli ukuthi ngisenkingeni yokuthi manje sekufuneka ngishiye phansi ngiyokhokha imali engayithwala ngathwala mina uqobo lwami ukuthi ngizovikela lezi ingane zingabulawa. Naye lo muntu ongenzele into engibe yona so that at the end of the day ngikhokhe ngempesheni yami. Now ngangikhala inyembezi laphana. Ngangikhala inyembezi ezo2 ehlukene kabili zokuthi ngishiya abantu engisebenze nabo and angizange ngifune ukuvaleliswa ngenzelwe iphathi because my heart was very sore. Ezinye inyembezi engangikhala ngangisazi ukuthi it's over about my life. Vela ngikaze ngiyiphile impilo emnandi from birth to now sengisebenza. But ukulahlekelwa umsebenzi uma sekufika le part yokuthi ngiwushiye umsebenzi it's over sekuphelile ngami. Kahle kahle angisenalo elinye ithemba elikhona lokuphila nokusustain impilo nokudla nani. We understand? Ngiyakhumbula ngaze ngancenga ngathi guys ngicela okungenani yazi ukuthi imali enkudlwana mina ngisebenza iminyaka emide futhi emsebenzini kodwa ungangijaji ngobuningi beminyaka ngijaji ngohlobo lomsebenzi ebengikusebenza ukuthi ubusezingene eliphansi kangakanani ungiholela malini. Now if ungabuka ihlazo ungathola ukuthi bekuwumholo noma impesheni yami ibingaba umholo wenyanga ezo5 or 6 zomunye umuntu. We understand? Now at the end of the day so that ngithole noma u50,000 okunikeza uma wengane yami ukuthi anakekele ingane yami because from now onwards angeke ngisaba namali ngiyobe ngihlupheka ngikube nzima. Uma ke wangibuza ukuthi ngize ngani njengoba ngila ningenza i-interview senginezikhathi ezingakanani ngingahle ungathuka ungathuswa umzimba uNkulunkulu ugcine nje angazi kanjani. Kunomama engeke ngize ngimusho namanje oba usizo athi Kabelo udaba lokho angisafuna ukulizwa kakhulu kodwa indoda mayishayeke kanje ngiyazi ukuthi akubi kusaba kuhle. Ngiyacela ukuthi noma ngaba yipapa nekabishi engikuphelona just ukubamba umoya ufike kuhle. But one day uma uNkulunkulu engenzela umusa kahle kahle ngabe mina ngibulawe indlala noma sengiyiphara noma ngidecide ukuthi ngiye kuphi noma ngifune ngiye laphuza khona utshwala ngicela abantu bangephi utshwala ngihlanganise ngidako ngiqede ngiyiphonse because bekufike neplan la ngiyiplana khona ukuthi ngizozibulela kanjani mangibula because most depressed you think and lapha ngifuna umuntu ongenayo endlini nezingane zabafowethu ziyangithanda besisazi ukuthi masizobona ubaba asizophume ngasiphanga imali. Oh, thank you. Bella, solo inyembezi mfowethu. Solo inyembezi. Bebesazi mfethu ukuthi basophuma abantwana bejabulile kumina. Bathi bekhona inkhathi la banqonqoze ngikho ngingavuli. Ngelinye ilanga bake banqonqoza kanti banawo ukhi kangavula abavula bangifica bekhona ngaphakathi. Ngobani laba banqonqozayo? Ingane zabafowethu. We understand? Okuyingane bekufuneka sithini ngiqhubeke nokuyinakekela bengizama kona noma ngiyiphansi ngiflat. Abazali abasekho ngithi mina ngikhona. Ukhumbula ukuthi mina ngizalwa nomfana khona umfana ongilandelayo okuthiwa uThabana futhi nithi usashona emhlabeni uThabana bese kuba khona omunye olama lokuthiwa uHlonono unonkosikazi unezingane
basegoli uqhanda khona le goli at least kungconyana impilo kuyena kodwa namanje sengizwile ukuthi usiyastrugglisha naye usephelele umsebenzi and ukubhlungu abantu kufuneka mabekhala kumina ngikwazi ukuthi ngibasize bese kuba intombazana umagcina wenza intern kuthiwa uNtebweni egoli ufana nongasebenzi lo muntu you understand sometimes ila ibone khona ukuthi yabo ingane sekhaya I used to say because nayiphusile ukuthola that intern bengeza sure ukuthi noma ngixake wena but uma ithola imali wawungafungi ukuthi usebenze enkampanini imali umethi mayivuka ekseni uqeda khona yenze sure ukuthi imali ivuka uyayithola ekseni usiyayithola angazi mhluphe kakhimene la bengiqashe khona ngisasebenza akekho umuntu obekhokha any rent njengami ubungafungi ukuthi uyahola ukhimene uholelwa inkampani ayisebenzela angazi mhluphe and that is why emolweni impahla zami ngingazithatha because imolweni ikhala lesibili yabo ngisethaze ngikho kodwa imolweni ikhala because ila ngispende khona isikhathi sami esiningi lo baba namhlanje ngiyamkoleta kungena inyanga yesithathu ngiyamkoleta and kuyimanje useqalile ngizwile ukuthi uyayifuna na into yakhe yabo abantu bayamhlupha yabona lento ingaffecte ngiyacabanga ukuthi ispinal cord sami njengoba kune problem Ntokozo mfethu cha okwathi ku x-ray makubheka uthola ukuthi amathambo wami angazi noma yakhuhlana anjani uma ngihamba ngigobile kubhlungu angikwazi ukwenza into eningi omnye taxi driver wasetazona ukwazi wathi uma ngimtshela ngithi ngingasizwa yini wathi buta unaso stress ngathuka ngoba ku taxi driver ngilindele umuntu ongasho ngilindele ukuthi angitshele ngendaba zeyimbiza na wathi awuzama indlela uyekudokotela mhlawumbe istress awunaso ngabe ngicabanga ukuthi ngine depression ngine stress singasukumi phansi now angazi noma ukhona umbuzo ofuna ukubuza ngoba ngifuna ukuveza amagalelo ami emphakathini futhi ukuthi kuyenzeka akafiki kumagalelo ngo-2024 last year wasula emsebenzini kwa-health ngoMay ka-2024 yes sir so emalini yakho kwafanele kube nalamadoda owanikeza imali ngenxa yesibophezelo wazibophezela kusona back in 2009 futhi abangangifuna abathi noma ngafuna ukushintsha ngashintsha but bamile ukuthi this is what they were gonna do. All right, are you able to reveal to us the total figure ukuthi umuntu ngamuntu wamnika malini ekwafanele uhlukane nayo? Ngifuna ukuthathela kwimali yabo bona babeyikhokhile in all it was 150 lo, the other one it was I think 125 lo weven nemoto encane bese kuthi lo munye it was 75,000 the total money lapho mhlamba ngazi more calculate ukuthi kungaba imalini and of which ngahluleka still ukuyikhokha yonke but baba nawo umusa ukunderstand isikhalo sami because kangenawo amandla kwakona lapho mangishiya emsebenzini sengivele ngingene kumaloni because ngaphuza kwayona ukuyithola naleyo mali ngangena kwamanye amaloni omashonisa yaphinde futhi kwayona yagebhuleka ivele ingekho njalo now isimana mfethu sinjalo uma ke ngabeka kafishane Okay, yabo ngaba umuntu ke mfethu impilo yakhe ephelile nje yaba crushed angifuni so imalini abayigcina beyithathile emalini yakho emalini yami njengoba wahluleka uyikhokha yonke leyo phathi ngiyayizwa manje iwari yami mfethu noko lelihlazo lokuvela kwempesheni because manje sekunokucalculate nokuthi imali angazi noma okay yes okay yeah all right kodwa nje ngizama ukuveza ukuthi ingakho ngithema ngiqala ngathi ungathi useminyaka emide kodwa bheka ukuthi bengihola malini kulo msebenzi bengiwenza ngoba ngina ex-wife wakho at this point ngizombiza kanjalo ex-wife wakho
uyazi ukuthi kunemali engaka ekunamadoda ozithole sekumele uwakhokhele yona. Angithi mina ngenkathi engifonela ngifuna ukukhuluma leyo nto. You understand? Then unfortunately kwaba ukuthi ungichomela ngokuthi yena usebenza phi njengamanje emva kwalokho wathropha ifoni. Angithi wenzela ukuthi mhlambe ngibe angazi ngiphinde ngimlandele yini. Uyose njengoba ngithe mase ngicina ukumbona ngambone nezingane. Ngakhuluma okuningi ngakhuluma lokho engikhulumayo kuphela. Kaqede ngahamba. Ikona lo after that angizange ngiphinde ngibona. Ugcina ukwazile ukudivorce naye. Ngagcina ngikwazile ukudivorce sahamba nomhlabana after ngibalekile kulo 4 years. Nakhona sengiqedile ukuyoconfessa ebandleni lika Mhlakwana nakuma wami nengane zasekhaya ukuthi kwakwenzekeni. Thereafter wangilekelela Mhlakwana ukuthi sihambe seka home affairs ukuze ngikwazi ukuthi leyo nto ikhanseleke divorceke. Yaba iprocess endeke nakhona yeminyaka I think u2 nakhona ithe noma isiyenzekile yaphinde kwasala ama scratches izinto ezithizeni kwaphinde kwaba yenye process but kwagcina kwenzekile ukafishana. I'm not clued up kakhulu ngama processes of divorce. But I know ukuthi both parties are usually involved. So did she involve herself or attend lapha mhlawumbe inkantolo eyidinga ukuthi attend? Wayengekho yena akho lento phela mangireport njengobugebengu. Tinkeje ngiwe makuyibugebengu kanjalo. They do understand and kubhalwa izinto ezibhalwe process kanjalo and stuff like that up until kuze kugcine kulungile. Kuphuma incwadi ngoba egcineni kuyagcina ibuyile incwadi after iminyaka esho ukuthi no ngiclean sengiyisingle akusekho umuntu. And leyo nto ke ibe nomthelelo omubi nakwamanye ama relationships ebengithi ngizama ukwakha as serious ukuthi ngibe nonkosikazi. Even naye uma wengane inhloso yami kwakuwukuthi ngimthathe naye abe ngakumina in as much as wayengasebenzi. But yaba nomthelela because kuye kwabonakala ukuthi ngathi uKabelwa akana future makuziwa kulezi zinto zeimali. Naye wa decide ukuthi egcine mhlambe naye sengicomparison nabanye abantu. Ingane yami uyabona kanjalo ingane zabanye ofriend bami ziphila kahle ini. Kwasho ukuthi ke manje sekuyaqala kuba nenkinga ngathi angikwazi ukuqola, angikwazi ukwenza ngibambe inkunzi. Ngakusho konke okwami ukuthi ngisesimene sikanje anginamali anginalutho kodwa if I'm not a man enough it's fine. Ngiyakukhulula ukuthi wami. Angidedela uKabisa abuze umbuzo wodwa. Mase siyakwazi ukuthi si conclude. Okay. Baba, just for clarity, uvezile ukuthi imali owayikhokha ayizange ifike le mali eyayikweletwa. Kodwa lezi insizwa ezayikweletwa ngabe zayi accepta yini imali owayikhokha? Ngabe njengamanje awusakweleti sekudlule sekusiphelile? Angisakweleti. Iquality eyikhona esesayidini esingahlangene nalawo madoda baba nomusa babona ukuyikhandla kwami nokugive up imali yami. We understand give up everything then ba accept actually kwakubona kwathu ukuthi what kind of a person. Sure. Okay. No, that's clear. Sorry, I just want to uvezile ukuthi lamadoda avela ngo2009. Yes. Uze wakhokhela ngo2024 ususule emsebenzini. Yini ebipressa kangaka ukuthi uzusule emsebenzini ngo2024? Isizathu sithatha ukubuza kanje lo mbuzo ingoba njengoba waxhumana nabo 2009 sekudlule iminyaka engaphezulu ka 14 years. Yes, about 14 years uzuresign emsebenzini. Yile yenzeka ngo2024 eyadala ukuthi uzusule emsebenzini wawungaqhubeki ngani usebenze ulokuba kwelitile? No, I pressure njengoba usho ukuthi isikhathi bese siside and besimane sithintana nabo benginikezile ithuba because ngabatshela nokuthi uhlobo lomsebenzi engikwenzayo umsebenzi ongelula nokuthi leyo mali ngakheka ngokusheshsha. We understand. Futhi kuzazongithatha isikhathi eside ukuraise that money even ngokwendlela yempesheni. We understand. Now up until kuba yibona basho ukuthi no not at least siyacela ukuthi esikhathini esingaka ngoba nathi sesibekezelile nokwesikhashana eside. We understand.
ngaphandle uma ungakawushintsha umqondo siyacela ukuthi ungenani esikhathini esingaka. They gave me 2 years even before that. U2023 mina ngiyasebenza nje kukhona la ngike ngalala esibhedlela ngibulawe iCovid uyabo ngihlele ICU. Ngiyakhumbula kwalapho ngangiba nayo into yokufisa ukuthi angifi ngani ngibesane ngibulale lento because vele sengifile ngeke ngisakwazi ukuphila napa. Now ngase ngitsheliwe vele ukuthi at least ke ngo2024 siyacela ukuthi at least uma ukuthi usaqhubeka nokufuna ukusikhokhela usinikeze leyo mali. Sure. No, okay. Thank you. Angicela ukukunikeza ithuba ke manje sesivala. Ngiyabonga Jabu. Explain. Yes. Very briefly. Ukuthi yini edala ukuthi ke manje ufuna ukuphumela obala ngaloko okwenzakalile empilweni yakho. Yini edala lokho? Ngicela sivale kanjalo. Jabu, ngiyazi ukuthi sivamisile ukuqoquzela mfethu siyakakhulukazi thina abantu besilisa. Sikhuliswe kusiya abantu okuthiwa indoda kufanele ikhulume izinto zayo nani. And lezo zinto end up ama singayikhulumi zidala umonakalo. Mhlambe sigcine sibulale nabantu sometimes abangenacala. Kuwele naseinganeni bulawa kwasana ngoba sithwele ibhomu ngaphakathi. Ingakho ngithe angibe naso isibindi umfoka Jabu. Yazi ukuthi abantu abaningi bayangazi. Lokho akusho lutho. Vela angikaze ngibe mkhulu, angikaze ngiphumelele empilweni, angikaze ngibe njani. Ngangifisa ukuphumelela njengomuntu akwenzekanga. Now njengoba kunezinto eziningana ezimane ziqhamuka. Njengoba ngihlupheka ngingakwazi ukudla ngingathini. Mina ngimcabango ebikade ifika yokuthi mangibesane ngiyibulala. Ngiyakholwa ngisindisiwe baningi abantu abaphile ngami befuna ukuyibulala bawufakazi engathi mangitshela ngibabonakale bafike bona uqoko lwabo bathi siyamazi did this ngivuse mina ama relationships afile abafana umuntu ethandana nomuntu kungezona inhlasi mhlambe zokushada baxabana noma wengane yafa umuntu eze athi kabelo ngirifeke kuwena ukuthi uyongivusela lo mshado uvuke ngempela no I relationship imshado isiphelile kwahlukaniswa izingane omunye wasayida nobaba nomunye nomama ngangena ngazo offerisha nama counseling abantu babuyelana. I did some other things like that but now lo muntu onjalo ushayeke yena namhlanje oyimini okwazela ukuphelisa isizwe angikwazi ukuphakama ngibe ngiphansi ngiphelile. Ngizothi kubantu abezwe inkulumo zami ngabasi ngabasiza mhlambe sengabayibona baba usizo kumina ngayo ngidlela bangabona ukuthi bangasiza ngidlela because I'm down and out kuphelile I can't go on. I'm 48 years. I don't have anything. I cannot loot in my life. Ngivele ngakaze ngibe nalutho. Ngine license. Abantu bashintsha imoto kwaze kwaba ka3 mina ngivuselele license. But ngivuselele into engekho angikaze ngibe na moto into engakaze ngibe. Anginamuzi. Ngisekhaya la ngikho. Kuyimanje kuze kwaba nomusa kwafika umunye umuntu okhumbulayo ukuthi bengimkhokhela imali engcono uma egunde ekhaya bese kuhlekwa kwendile ekhaya kodwa isule wafika ngingasambiza wafika wangishayela wathi mhla uba na imali yonginika ngisaba nokukhona la ngikwelete khona ukudlana uncane icontainer ngikwelete imali engafikile na 100 rand ngiyasaba ukudlula ngakho ngoba ngilimaza ibusiness lo muntu ebekufuneka naye ahambe ayodla ingane zakhe angikhokhi ngisaba ukudlula because ngivamisa ukuba usizo kakhulu more than ukuthi kube khona abantu engibakhalisayo uma ufika mfethu emolweni kunengane ngingazithengeleni for ngiphansi ngiflat ngenamali mija xhamane nabantu ngiyocela usizo
emolweni nginama programs engake ngawa introduce ngizama ukubuyisa abantwana from ekutheni babe ngilwe nalezi zinto zama drugs nokutshontsha la ngifuna ukuthuthukisa italent labo ngakho isibaya sokuthi labantwana bakwazi ukuqasheka bakwazi ukufika nezinkwe emakhaya ngifundise nabazali ukuthi uma kuukuthi sifuna ukuthi lezi ngane zisuke entweni ezibhedayo nathi asike sibasekele ngisho nangesentana elincane masinemicimbi labantwana singabi ukuthi bayacula nje from ekseni kuze kushone ilanga umntwana bongwe ngeplate nga-organizer udokotela engathi ngisasebenza ngiyumsakazi kwimbokodo FM ngisakaza only 1 hour ngamcela ukuthi lo dokotela ngicela azoseka i-development engizama ukuyenza enganeni wangena wathi kabe into yenza ngiyayithanda lo dokotela usibusiso Ndlovu ngathi ngenza umcimbi wokulekelela lezi ngane emolweni bonke abantwana babe lapho abanye beqhamuka kwezinye indawo ungasekhona emolweni kuphela baphuma bephethe u500 abakwazi ukuthi bathenga izinkwana bafike bephethe ka ayikazi yenzeke lo but I did that I never took even a cent ikhansela lelikhona elomuntu wesifazana shame ngaleso sikhathi lalingena lutho kodwa la ngitshela ukuthi Kabelo ngicela ukuphosa noma 700 kulokho kwenzayo ngiyabonga ukuthi lo khansela la kwazi ukuthi libe khona into eliyenza ngaphinda mfethu ngavula iprogram kose kukhona lo muntu wesilisa ke manje khansela iprogram yabantwana ngahambela okukhanya kweAfrika ngahambela esizimisele sendliwu olamula olokothwayo ngagijima ngaya lapho ngizama ukuyotomula izingane ezifunde primary ezingasheshi ukubamba makufundiswa hayi ngoba mhlambe ziyama slow learner aziguli kodwa ziyadinga ukuthola attention kathisha but othisha bethu bayahlupheka ngoba eklasini ufundisa ingane zo8 ene lengane edinga attention kathisha ayikwazi ukumthola ngabe sele ngenza sure ukuthi ngicela labothisha kulezi izikole ukuthi ngicela ning identifyele ngizophika just kuleli class lokugcina elilungiselela ukuthi liye kuphi liye high school angazi libizwa grade bani then ning identify izingane ekubukeka sengathi ziyastrugglisha mina ngizokhuluma nabazali ngibe nama meetings ukuthi ngifuna ukulekelela izingane zenu kubhlungu ukubona ingane iphasiswa iyaphambili ukuthi iphasile kodwa uma umzali usekhaya uyabona ukuthi lengane ayenzi kahle kodwa ingane ziyaphasiswa phela ngathatha lelo xathu mfethu ngabiza othisha abagogo abaneziqu abahleli bengaqashile baneziqu zokuthishela abazitholile emfundweni ephakeme ngabathatha ngathi ngicela ningisize nizofundisa lezi ngane ngangifundisele esizimisele emolweni sengiphinde futhi ngalungisa ngisizwa abakaFNB ngilungisa ikhishi lasezizimisele bezothisha abasukumela phezulu ama subject engangiwa introduceile kwakuyi-maths ne-English ne-science abazali mabefika kumina eclinic bathi Kabelo sibona umehluko kwengane zethu ungayiyeki lento ngawe veze ecounseling lo muntu wesilisa laliphethe ngaleso sikhathi ngayiveza kathi nakho engikwenzayo hayi engisazokwenza engikwenzayo ngicela uzokubona ubone ukuthi ungalekelela ndlela nginothisha lapha nabadinga ukuthola i-roll on bathole lokho okuncane abangakuthola akazange alibhade mfowethu ngaphoqeleka ukuthi ngoba nginonembeza ibhlungu kumina lento ngayivala leyo program abantu bakhala number 2 uma ngisebenza emsebenzini nabo gogo bakhala ngezinto eziningi eyikhuphula ama BPR nestress eyikhuphula noshukela babo bakhalela mina ngiyikhansele ngiyakhanselisha inkosi ngingenze njani ukusiza labo gogo babe sesimeni sokuthi babe relieved from stress and all these things ngaqala benza igroup yogogo ngabahlanganisa ugogo wayemncane kunabo bonke wayena 65 owayemdala kunabo bonke ngo2018 kwakunyaka owabizwa ngokuthi unyaka kaGogo Sisulu Gogo Albertina Sisulu kubusa leyo nhlangano eyayibusa ngaleso sikhathi ngasiza labo gogo ngenza ikhwaya ngabaculisa igospel ngibuye emsebenzini ngihambe ngiyoculisa labo gogo ngibaculisa kho instrument akho lutho
bacule ngibafundise namaculo amasha abangawazi bagcine bewazi ngabathatha ngazama indlela zokubafaka e-studio gogo. Inhloso yami enkulu labo gogo imali zabo zempesheni zidliwa abazukulu vele basale bengenalutho ne-treatment mabeyidla bagcina sebeyidla ngezinto ezingenayo impilo ngoba abanamali abanalutho. Inhloso yami enkulu kwakusiza labo gogo ukuthi kube nemali engenayo ezobenza ukuthi baphile ensukwini zabo ezisele zokuhamba emhlabeni, kodwa kube ukuthi impilo baye enjoy abaphila mhlawumbe uNkulunkulu uyosenzela nomusa baphile kade ukudlula lokho. Inhloso yami ukubalekelela ngabafaka baba barekhoda ngakhuluma nomnikazi westudio ngathi ngicela ngehlisele iprice wa understand baba ne-CD. Leyo CD nizoyibona nje ngizozama ukuthi itholakale niyithole niyibone. Okubhlungu ngayihambisa iproject ye-CD ngathi nabo gogo engibaqoqile and okubhlungu the same council leli engangilethe iproject yengane zesikole ngayiletha ngathi nanku umsebenzi engiwenzele ogogo engifisa ukuthi ogogo babe relieved uma uNkulunkulu engenzela umusa cishe yonke imolweni bawugcina labo gogo beyabantu abakwazi ukuphila ngempilo right and ngiyimisele ngiyinikele kubo. Ngicela ungenzele indlela yokuthi bakwazi ukuthola ukusizakala even nakuma mayors nakwamanye emalokhozi. Lo muntu njengoba ngiletha lezi zinto akuphakami mina kangako kuphakama yena njengekhansela la lendawo, kodwa mhlamba akayiboni yena lonto akazange angisize nalapho kuze kube kanye. Ngelinye ilanga wake wezwa ngisho ingoma ikhala eTexini ngiphuma nabo kwilanga beyovela kwilanga newspaper ngizama indlela ukuthi bakwazi ukusizakala, then still nalapha akazange angisize. Ziningi izinto engizenzela abantu ngeplatform ye-radio again ngikwazile ukusiza abantu kwi-North Coast uZulu wonke ngaya ko-Greytown obani koShowe ngihambisela abantu ukudla engidayise kwakuyinhlangano engiyakhile nje isiqubule ngisakhile sithi incane kodwa inamandla ngakha igroup ku-WhatsApp ngavesele ngasebenzisana nabantu abathembekile ababengilalela kwiKwezi FM ngathi ngicela ningiphointele abantu abajwayele ukuthi bangilalela abanye abangilaleli abahluphekile ngalapho. Ngizozama ukuthi ngidayise izinto la ngithola uxhaso engilitholayo nginikeze ukudla noma nginifakele imali nithengele lo mndeni. Bathi babethembeka labo bazalwane bashuthe bangenzela ivideo bathi siye endaweni ethizeni baze ba-ede nemali zabo bangilethela ama-slips abantu badle kuleso sikhashana esincane. Ko-Chesterville ngiyamsila ukudla ngenze izinto baba emphakathini engathi uma ungibuza ukuthi Kabelo ufuna abantu bakusize ngani angikwazi ukusho ukuthi ngithi abantu bangisize ngani because anginazo iziqu, kodwa iziqu enginazo ile misebenzi engiyenze emphakathini abantu futhi abawofakazi bokuthi siyamazi uKabelo enze 1 or 2 or 3. That's the way things singayisho ngayo ayikona engakusho. Siyabonga kakhulu Kabelo. Yes sir. So uKabelo la is saying njengamanje ngokwesimo empilweni. Yes sir. He's down and out. Absolutely. Ngenxa yezimadlule kuzona usesinarrating istory sakhe so. Yes. But uthi makhona ongasiza. Yes ma'am. Njengoba naye eke wasiza kakhulu. Yes ma'am. Uyalicela usizo kubabukeli be-podcast radio and stuff. Yes. So and of course how do we get hold of you? Inombolo yami ithi 071 7123 045. Yena nombolo yami leyo bangakwazi uWhatsApp still. Awuyiphinde futhi. It is 071 7123 045. Ngiyazi ukuthi esikhathini esiningi ngibuye ngingakwazi ukuyibamba ngenxa ezinye ikweletu ezisuke zikhona ngifonelwa. Banga WhatsApp still kodwa ngizoba naso isibindi futhi ngiyibambe ayikho into engayenza. Okay, and then ngiyazi ukuthi ukhona nakuma platforms anje ngo Facebook u-active khona noma mhlawumbe umuntu eke wathi ngoba ngeke ngacwilelwa yacwila nje yanyamalala uFacebook kwami bengena kudala but ngisanda kuqala again ngikhona ezoKabelo le umuntu bazongibona iclip yami nginala ngisakaza khona vele nginama clips abazowabona la ngisakaza ku iTheku FM. kuTheku FM ungena nini kanjani? kuTheku FM ngingena ngama Sundays ngo9 ekseni ngiphume ngo12 PM ukuthi 3 hours Sundays 9 AM. Yimina ophusha abantu ukuthi mabaphuthume enkonzweni bayokhonza.
ukuze ngisakaze ngedwa la bengekho ngibaphushele enkonzweni ngithi hambani ngine rush hour lapho yabo. That's what I'm doing ukuthi bafike enkonzweni kunina nje Japa Khuluse baphuthume ngisale ngisakaza ngedwa. Then and ngiyathanda ukubonga mfethu ngisho ngathi umhlabana ngeke ngambonga. Ngiyathanda ukubonga umfundisi SDD Nkosi. SDD Nkosi wase sound webandla le sound Doctrine Fellowship. Kukhona I think beku February February la khona ngazange ngilale ebusuku bonke kube nganginesibhamu ngabe ngayidubula because kwakukubi imizwa yami ilwa ngendlela esimangaliso kangalto. And umuntu oqala wafika enqondweni is the person ofana noBaba uNkosi. Angikhonzi naye kodwa usindisiwe siphila impilo yodwa. And ngangimgcine 4 years ago. Mangimfonela ngangifuna umuntu ozoba ubaba ongeke akhulume acikoze kakhulu but ozongena ezicathulweni zami. That man listened to me instead futhi wazi wathatha ifoni yakhe wangilalela for 2 hours ngikhuluma ngikhala ngenza zonke lezo but he stood with me. And then shame ngaleso sikhathi still wazi kwazi nokunikela okuncane ukuthi ngibambe kudleke. Thank you so much again. Ngiyabonga futhi ngishilo ngathi Ncebo uMakhamba ngeke ngakwazi ukumbonga ngiyohlezi ngibonga baMakhamba weTheko FM. Ngiyabonga Ncebo Nkosi umuntu omkhulu Simphiwe uNkulunkulu akubusise baba kakhulu. Ngiyabonga kakhulu uno we Heavens on Earth ibandla le Heavens on Earth umfundisi uPhelelani Mngadi ophinda bene business le Kairox Kairox FX. Then ushilo wathi no kukhona azozama ukubona ukuthi umisa kanjani ukungilekelela naye. Ngiyabonga kakhulu umfundisi webandla le Heavens on Earth. I thank you so much and ngiyabonga nakwabanye mhlambe abasacabanga nabanye sebeqalile besho bethi lento ibathintile nebaphathe kabuhlungu and they'll see what to do. No asibambe lapho ngenxa yesikhathi mfundisi anything parting short from your Ntobeko before we close officially? Yeah, no, just to bonga ubaba Mtaungu omunye so Mtaungu sonke la kuba support Kaizer Chiefs. Kambe dlala nini futhi? Iyadlala bela just record nje idabi. Sibonga kakhulu baba Mtaungu. Ngicabanga ukuthi i-journey yakho i-journey engabanga lula kusukela ekuphoqeleni ukuthi uvule isonto ukushadiswa without your consent ukuyithola kufakwa ikweletini kwacishe wabulawa kuhlukumezeka okuningi waze waphoqeleka ukuthi uresign emsebenzini ususho kaningi ukuthi ubungesi isikhathi uzufise ngisho ukuthatha impilo yakho njalo sibonga ukuthi awuzange uyithatha impilo yakho ngicathu nokholo lwakho lukusizile kulokho kodwa istrength nobukhona baNkulunkulu sibona kuwena ngoba nakho khona uyaphila. Ngizokutshela njengamanje ngiqeda kudla nani ngithe uma nithenga ukudla ningibiza nithi sizodla before shoot ngathi kodwa Nkosi lezi Ncebo uzithinte kanjani ukube bezazi ukuthi ngilambile and then nangibiza nathi asidle indlela engidle kakhulu ngakhona ngishesha ngiyacabanga nize nathukuthi umuntu odla kangakwenze njani ingenxa yesimo sendlala. Amen. Ukuthi ukudla ngibuye ngabi nazo namanje mangisuka angazi ukuthi ngizobe ngidlala anginamali anginalutho anginasenti umuntu ophila le mpilo. Man of God, thank you. Let me encourage you. Yes, sir. And say, now it might seem like you are down and out. Yes, sir. But you will bounce back. Thank you. Izwi likaNkulunkulu lithi uyamupha oyethileyo amandla. So God will give you the strength. Izwi likaNkulunkulu lithi let anyone who lacks wisdom ask God for wisdom. So may you ask God for wisdom. How do I navigate out of this situation? For God will give you wisdom to be able to navigate out of the situation. When you read the book of Psalms 126, the word of God says, Mangabe, when those who came out of captivity, when they came out, they were like those who were dreaming dreams.
Their mouths were filled with laughter, their mouths were filled with joy. Baze bathi abantu ngampela labo uNkulunkulu benzelile izinto ezinhle. So I pray that you have that testimony. Ukuthi abantu methi bengabe bebukela le episode, beyibukela isindala, mase bebuka uKabelo ngaleso sikhathi 2 years, 1 year later, bathi ngampela uNkulunkulu umenzelile uKabelo izinto ezinhle. So that is how I just want to end today's episode with you. This is Podcast Radio and Stuff. Thank you so much for taking time to watch today's episode. We had our guest, uKabelo Ndau. Thank you. You're welcome. Thank you so much.